fanele because isigebengu lesa uyabona nje efika ku-Eva lapha ensimini yase-Eden wenza ngamaqhinga ngempela and neBhayibheli limbiza vele ngalolo hlobo. Uma ezoletha amanga akhe ufika lethi iqiniso kodwa elingamanga. Ukuphendula kwami ukuthi ku-difficult ukuyibona kanti futhi kulula ukuphinde uyibone. Ukwaveza Dlamini wathi qala besitshelwe ama-symbols ekufanele siwa-identify masingena esontweni ukuthi okay kwenziwa njena lapha kufuthwana ngespray noma kuyathanda ukuhlanjwa izandla kaningi and then usiyabona ukuthi okay i-cult le eyamanje ke is technological, I can say that. I-ST Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka-2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane uMkhumbane Community Hall ngo-10 ekseni. kanti isikhulumi lezi Bishop SP Ndlovu, Bishop PR Chiliza, Prophet K Mthethwa. for more info 0788 417 844 noma 071-772-0166. Ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo, abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo. Outpouring of the Holy Spirit. lena inkonzo kamoya. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much bazalwane for tuning in. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ngu-ST okaDlamini. I am the child of God. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu makadunyiswe kakhulu. Nginibingelela ngesibingelelo sasezulwini. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by ubaba uShabangu kanjalo noMagumbi abasivakashele lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. In no time I'll introduce them. Yes, if umzalwane usendaweni right kakhulu, this is a platform la khona sithinta zonke izinto that has to do with the church, has to do with umzalwane, actually nje overall with the body of Christ. So siyabonga kakhulu bafethu, thank you so much for tuning in. But before we start, ngicela ukuthi ke sicela enkosini and then we go straight to our today's conversation. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus. We give you honor and the glory and adoration in Jesus' mighty name. Precious God and precious Father, we thank you for this opportunity as we have gathered in this place. Nkulunkulu thwengcwele, sithandazela ukungaveli kwethu. Masingaveli nakancane kodwa kuvele wena. Nkulunkulu wethu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, sizophakamisela lakho igama. Nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu, vela ngayo yonke indlela ufisa ukuvela ngayo. Wenze lokho ukuthanda ukwenza. Nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu. This is not about trends. This is not about even making our name great. But this is about you. It's all about you. In the name of Jesus. Siyabonga Nkosi. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Angithathele lithuba ngibingelele ngamukele my guest esinawo lapha namhlanje. Mhlawumbe ke ngiqale ngomama. Mama siyakubingelela kakhulu. Ni right? Siyaphila ST, siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile. Mama, siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu uKristu bazalwane, siyabonga kakhulu. And we are also joined by ubaba uShabangu esinaye lapha namhlanje. Baba uShabangu sekubingelele. Siyabonga kakhulu ST, siyabonga baba Dlamini, i-welcome yakho, a very warm welcome. Ba. Siyabonga kakhulu futhi siyabulisa nje kubabukeli bonke kuyindawo zonke ngegama elihle lenkosi uJesu Kristu. Sibonge noma ongcwele ipresence yakhe. Amen.
Amen. Ngiyangithanda laba bushoba ngiyathi mangikubuka lapha wenza sure ukuthi uyarecognize ubukhona bakamoya ingcwele. Ngiyakuthiwa umuntu unendlela yakhe ukwenza izinto. Uba bushoba into engayinaksisa kakhulu nje wenza sure ukuthi umoya ingcwele yamrecognize kubona wonke ama episodes wakhe. Yes, siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yebo. Namhlanje bayibathi le kwaZulu bayibathi masuke sikhuluma bayibathi sawubona wekukhuluma. Yeah. Akazi noma nami ngasho njalo yini. Kodwa ke hayi inkosi iyosisiza kakhulu. Yes. Ngithanda ke sikhulume nje ke sibuka indaba yevangeli. Mhlambe before that ngicela ukubuyela kuwe mama Gumbi lapho ukuthi nje uzibingelele abazalwane uzi-introduce since wena uqala nokuvela ke lapha kuthina singavele sixhumele straight enkulumeni yethu. Yes. Ngiyabonga ngithatha lethuba ngibingelela ababukeli bonke emakhaya ngegama lika Jesu. Nibingelela uKagumbi the worshipper egameni lika Jesu umntwana kaNkulunkulu osindisiwe wathethelelwa izono inkosi umsa inibusise bazalwane ngiphuma eKZN kodwa ke phela sengaba isakhamuzi lapha eJoburg. Amen bazalwane. Ngaphambi nje kuba ngithini kuzokhulunywa kodwa nje ngiyathanda ukuthi ngisibhekene nje ivesi eli1 lapha. uPsalms 118 uverse 24 ngilithandile nje ukuthi ngikwazi ukubingelela abalaleli. Ngibingelele nase studio ST siyabingelela Dlamini egameni lika Jesu. Siyabonga nokuthi uthi asifike lapha ekhaya sizobona. Amen bazalwane. Hayi ngoba sizazi imithetho asisiyo amafilosofi la incitha buchophe izohlala kodwa nje siyazama embusweni ukuthi njalo sikhulume ngakho ukwazana nenkosi. Inkosi umsinibusisi othohlabelelayo kuyinhlanhla lokho ukwazana nayo. Amen. uPsalms 118 verse 24 uthi yilolu suku alwenzileyo uJehova siyakwethaba sithokoze ngalo. So akukho kunye yilo nje lolu suku. This is a day that the Lord has made. So let us rejoice. Ukuthi ikuphi esinvitelwe khona thina, let us rejoice in the presence of the Lord. Akusilo kusuku lwephutha. Ilona olwenziwe uNkulunkulu ebazi nami bengazi. Ngangiqamba manga ukuthi last week bengazi ukuthi ngizobe ngihleli lana. Kodwa uNkulunkulu yena wazile ukuthi hayi ngalolu suku wena uzobuhleli la. Sonke nje besinaleyo nto ukuthi hayi uzobe busy weekend iwashing kuyacleanwa kwenziwani ke inkonzweni. Kuningi nje okwenzakalayo ilokho nje ngiyabonga kakhulu. Amen. Amen. Babushabanga sibonga kakhulu siyakubingelela sekomkela man of God akunikeza nje leli thuba uzibingelele ngendlela yakho man of God. Siyabonga kakhulu siyalibonga leli thuba njengoba ngishilo nje ngithi siyabonga uma ongcwele ipresence yakhe. Yazi kungani ngithanda ukuthi ngimrecognize. Ingoba siphile ezweni la axoshwa khona. Waxoshwa kuyona yonke indawo axoshwe ezikolweni. Yabona mangabe exoshwe nasezikolweni ngoba phela zibanjwa isemaphupho. Kusuke kunobungozi obukhulu kakhulu ke lapho. Yes. So kubalekile ukuthi thina ke esisasenalo ithuba lokuthi sibakhumbuze abantu khona uma ongcwele. Uyena osiguidayo, uyena osiphilisayo. Ngithi nje ngalawo mazwi lawo ngiyanibingelela and uNkulunkulu uyanithanda ngendlela esimangaliso nathi siyanithanda. Siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nifike lapha egameni lika Jesu. uMagumbi nokumbuka lapha inkundla zokuxhumana ku TikTok. Enzo live lapha na enza afundisa ngezihloko ezihlukahlukene. Namhlanje ngihleli naye lapha namhlanje sidumisa uJesu ngalokho. Siyabonga kakhulu mama and thank you so much. Angazi le ndaba uzoyiqala phi kodwa ke inkosi izongisiza. Angazi uyiqala phi kodwa nginento ethi masindlala nje sikhuluma ngevangeli. Mhlamba ke ngiqale ngawe babushabanga kule. Mhlamba mathiwa nje sikhuluma ngevangeli nje. Ngegospel. Yes. Sikhuluma ngani kahle kahle?
Masikhuluma ngevangeli, ivangeli akukho kuningi esikhuluma ngakho. Yes. Ivangeli nguJesu Kristu. Ngaphandle uma ngabe sikhuluma ngelinye ke ngingalazi. Mina engilaziyo ivangeli nje lithi uJesu Kristu inkosi. Yes. And uye futhi yena yedwa ngoba lithi izwi nguyindlela neqiniso nokuphila. Yes. Wonke ofuna ukuya kuBaba uzothi go via uJesu Kristu. So ivangeli nguJesu Kristu. I-gospel ke ngithi uma ngithi nje i-gospel is good news because ivangeli i-gospel indaba ezimnandi once izaqala zabazimbi is no longer a gospel. Gospel is good news, gospel is the word of God, izwi likaNkulunkulu leli. Each and every time asikhuluma ngevangeli kufanele si refer ezwini kuyahambisana nezwi. Yes. Once kwangahambisana nezwi is no longer ivangeli akusisi i-gospel. I-gospel futhi is God himself qobo lwakhe. Nje uNkulunkulu igospel irevelation kaNkulunkulu mangikhuluma ke ngerevelation angikhulumi nganoma ngabe yini nje because maningi ama revelations aqhamuke indlela eindaweni kuma source are wrong. Mangithi revelation kaNkulunkulu ngisho khona impela ukuthi isource kufanele kube uNkulunkulu and once kwaba uNkulunkulu izawuhambisana nezwi. Once ihambisana nezwi ivangeli lelo liphelele. Yes. Mama, there's the very same question. Mhlamba ngiphosa na kuwena mama. Njengoba seshilo umfethu uShabang ukuthi igospel nje uma nje sikhuluma nje ngevangeli noma ngegospel awulokhu ubuka eceleni ubuka ipolitiki ubuka ini kodwa nje ufisa ubuke uNkulunkulu ekumuntu. Yes. Ukusebenza nje kaNkulunkulu ngomuntu nje. Lobo budlelwana phakathi kwabo ukuthi kukhona okufanele agijima landele yena ebesenza izimiso zakhe njengoba zinjalo. Yebo. So ke uxhuma nje uhlale kuyena ummukele njengenkosi bese uyikhuluma lento ngoba ithi mayisuyibona ngempela uyayizwa ukubusa bese uyayizwa iyakhulumeka lento. Ivangeli lento, igospel lento ithi nginikeze omunye umuntu. So nalowo ayithathe bese ingakho izwi lenkosi bese lithi na leli vangeli liyakushunyayela izizwe zonke okusho ukuthi kukhona lento lapha eqale khona kuze kube igospel. Yes. Iqalile lento yamukelwa lento ifikile lento kumuntu yamukelwa. Iyiqiniso nje futhi uma ngabe kuthiwa bayimukela nabantu ngeke beze bayibalekele. Yep. Iyabonakala noma ngabe isifikile uyakubona umsebenzi wayo. So nje ngicabanga ukuthi nje i-relationship between umuntu noNkulunkulu. Amen. Bazalwane kunento engiye ngahlangabezana nayo kodwa ke before ngizoya kuyona. Ngifisa nokubuza into ethi siphila esikhathini la khona there's too much of revelations. Hayi ngoba nakho mhlawumbe ngizothi ngiagainst izona. Kodwa ngifisa ukuthi ke singayishalazele lento eyenzakalayo njengamanje. Too much of revelations kusasa uzwa lokho kusasa uzwa lokho njalo njalo in the name of God's revelation. Yeah. As a result ukuthi nabanye they claiming themselves to be a Holy Spirit speaking through bona. Yes, Holy Spirit do speak through a person. But go into ukuthi even umuntu claiming yena to be Jesus himself. You see, so kwabanye abantu ngiyazi ukuthi uma usuku usuphatha into kanjalo wathi nje mina abanye bathi mbuye ezulwini njalo njalo. So yes. Once wezwe into kanjalo obanye abantu bayithatha serious into eyishoyo as a result ukuthi mhlawumbe should mayiyoduke should siye kwaduke sonke. Once wa mention indaba yokuthi uJesu yazi akekho umuntu engumhlonipha njengomuntu othi uJesu kimuthe okanye umoya ongcwele kimi uqeda ukungitshela ukuthi and lo muntu lo akaphikiseki. Impela. Ngeke umphikise lo muntu lo ngisho usuthanda ngoba okusho ukuthi mawusumphikisa ufana ukuthi phela ngamanye amagama ufana umuntu ophikisa uNkulunkulu. Yes. But sithini ngabe lokho kuyingxenye naye gospel ubona lezi zambulo ezingaka ezinye zazo as time goes by ubona sihamba kuziba nama contradictions at somewhere somehow. Ake ngithi mina yabona once umuntu wathi uNkulunkulu
sonke siyathuka, sonke siyagodola, sonke siyalalela manje ukuthi uthini ufuna ukuthini. Ngoba manje usuthinta elinye igama lapho. Uthinta umuntu omkhulu osidalile sonke. Kanti sothi masiqhubeka simamela siyabonga nje ukuthi izwi lasho lathini bohlola. Sakubonga nje kakhulu lokho ngoba kube lala ngashonga ukuthi sibohlola engabe singene enkingeni kakhulu. So liyasinikeza imvume yokuthi hlolani. And mase nihlolile kusho ukuthi anihloleli nje ukuthi sothi hayi hlolile emva kwalokho ke ayisayeka cha hlolani manje kukubi kuchitheni makukuhle nekuvume. Indaba ingesosi sikhumbule kunamakhosi amabili. Khona le embi ela emhlabeni ayilingani ke yona noNkulunkulu. uNkulunkulu nje. But le embela emhlabeni iyakwazi ukuba i-copycat kaNkulunkulu. Iyakwazi ukuthi ithi uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma nabantu bese nami ngizothuma abami ngikhulume nabantu. Inkinga ke isemntwini okukhulunywa naye. Uma ngabe lo muntu okukhulunywa naye ngeke akwazi ukuhlola ivoice ekhuluma naye ukuthi le voice ekhuluma nami kaNkulunkulu noma yomubi. Uma engakwazanga ukuhlola lokho uzoba nenkinga yena kuqala. Andeke manje ngoba yena usenenkinga uzoyitransferela nakwabanye abantu bagcina sebeba nenkinga bebabaningi ngenxa yomuntu oyedwa ongakwazanga ukuhlola. Yes. Yebo mama kusele nakwena mama question le ngibuza the very same question. Khona la engifuna siye khona. Yes. Mina Dlamini into engayikhuluma mhla ngimukela uJesu. Into khona into engayifundayo. Ngafunda ukuthi wonke umuntu unelungelo kuKristu. Akekho omkhulu kunomncane. Ngiqonda ukuthini lapho? Uma uNkulunkulu ekwazi ukukhuluma kuwe Shabangu. Uhlulwa yini uNkulunkulu ukukhuluma kimi ezukagumbi? Yes. Lento ayishilo. Uma izwi lenkosi lisixwayisile futhi ngeyiprofeto zokugcina ukuthi bayosho ukuthi ngisentabeni athi bethi uJesu simbonile entabeni ukhona. Uthi lithi iBhayibheli ningaze niphume. Akukona ke konke ingakho iBhayibheli lithi ke nokunye uma uJesu evalelisa kubafundi bakhe uthi ke sengiyahamba ngizothumela umduduzi umoya engcwele uyena ozoniholela kulo lonke iqiniso azanitshele nengazange mina ngize nginitshele kona. That's right. So ke ngamanye amazwi uma kukhona abaprofeti abasitshelayo ngezinto nokuthi uNkulunkulu usesemnyango njengamanje thina izwi lenkosi lisitshelile ukuthi singakholwa lokho. Ngoba nosuku lwakhe asilazi bese lithi ke iBhayibheli uma isiprofeti usifikile akube khona abavumelana naso ngoba kuyacaca ukuthi uNkulunkulu ngeke afike kimi kagumbi kuphela kodwa uzokwazi ukufika nekunyinceke eCape Town aphinda afike futhi eLimpopo nenyinceke futhi bese lento ilethwa ibonakala ukuthi ngempela iyivela kuNkulunkulu ngeke uNkulunkulu akhulume kahle lize lithi iBhayibheli ukhulumile kanye ngathula wakhuluma kwesibili angazange ngethula ukhuluma kwesithathu sekufanele ukuthi uqalise manje uze ukuthi no leli phimbo elomuntu othile ushinto ethile. So in other words ngeke ukholwa unelungelo eliningi lokuya kuNkulunkulu uyelo ngomunye umuntu. Amen. Yes, amen. Bafowethu. Yeah. Njengoba bengisasho ngisesokulomoya lokuthi too much of revelations. By the way angifisa abantu bezwe kabi lapha emakhaya ngathi mhlambe we are here to attack some revelations and stuff. We are not here for that. Kodwa ngifisa ukuthi kube nento engifisa ukuthi singayibalekeli. Ngibona abanye abantu mhlambe bewela ezintweni ezithile egameni lokuthi uNkulunkulu uthe. Yes. Engashongo kuyena. Esho komunye umuntu athi uNkulunkulu uthe. Ngiyakhumbula nje nami ukuthi if mhlamba ngibeka nje uma baningi abantu abake bakhuluma nami kudala kumina ukuthi uNkulunkulu ukubizile wena. Okay. God has called you for nations. Then ngiyakhumbula ukuthi yayikhulunywa kimi ngisafunda isikole ngisase high school. Yes. Ikhona into ukuthi hayi mhlambe lento isho ukuthi angiyeke isikole ngihambe ngiyoshumayela ivangeli. Okay. Uyayibona into le. So ngizama ukuveza ukuthi kokunye kukhona ezinye izikhathi ezithile ukuthi mhlambe kukhulunywe into eright kodwa ngesikhathi esirong.
Yebo. kukhona ukuthi mhlambe kukhulunywe into ekuyiyona kodwa ngesikhathi esingekho right. Yeah. Ngifuna la ngifuna ukuya khona, ngifuna ukuya ephuzini elithi kuyenzeka umuntu enze into right kodwa ngesikhathi esirong. That's wrong. Ngisho ukuthi uyasebenza uqasha umlungu. Yes. Kuyoba icala elikhulu kuyena ukuthi wena ngesikhathi esithile futhi zabe uyasebenza ngaso wena uyathandaza. Yabona ukuthi into right. Yeah. Kodwa manje isikhathi. Yeah. I-timing yakho. Umlungu ufuna i-production la. Kodwa manje wena wenza into right. I'm not saying ukuthi I'm against prayer. So in other words, I'm trying to say ukuthi wenza into right kodwa ngesikhathi esirong. Kunezinto ke njengoba ngisho ngibuyela kuleli point ukuthi kunezinto thothi mhlambe zakhulunywa kuthina, thothi mhlambe abanye abantu as a result ngiyakhumbula nje ngishare nomunye umfowethu ngithi mina yazi abanye abantu abaningi abashawa ngayizinto ezirong kodwa bashawe izinto za before time. Because ayikho into right eyenzeka kuwena eyenzeka ngesikhathi esiright. Yes. Ayikho into right empilweni njengento eyenzeka ngesikhathi esiright kuwena. So ngifuna ukubulela leli point leli babushabanga. Ngiqale ngawo. Uzona zonke izinto ezenzakalayo nezinto ezikhulumekayo. Do you think lama revelations ngabe mhlambe awekho nje kuba ukuthi mhlambe awa contribute to the body of Christ noma akhona isijayele ukuthi mhlambe isizini ekuona nesikhathi okwenzeka ngasona mhlambe do you think ukuthi ngabe si right na esingagcina sesenza ukuthi yabona nje mathiwa manje kuvuka umuntu oshumayela ngobuya kaJesu pure message. Pure message. Yes. I believe ukuthi akusiwona wonke umuntu ongayithatha lo message because of into esikeyenzeka before that. Yebo. Angiphendula ngalendlela. Yabo nje njengoba siphila emhlabeni kune fake kune original. Yeah. Nje empilweni nje injalo vele khona original bese ba ne copycat. So izambulo into ekhona. Ama revelations into ekhona even eBhayibhelini bonke ababhala iBhayibheli bayibhala bambuleliwe. Uzuze uyofika impela kwisambulo njengoba kuthiwa isambulo iRevelation babambuleliwe. So zikhona izambulo even nangesikhathi samanje zikhona futhi ezeqiniso ngoba even neBhayibheli liyasho ukuthi ngensuku uzokugcina yakuthulula umoya ongcwele kuyona yonke inyama. Abancane bayokubona imibono, abadala bayokuphupha amaphupho. Kula kuvela ngesikhathi leyo mibono nalawo maphupho izambulo. Bese kuba khona ke futhi nezambulo ezimbi eziyifake. Omubi ngiyangathi kuyiveza nje indaba yakho omubi. Omubi icopycat. Uyakwazi naye ukuveza okwakhe as if nakho kuyaphila kanti akuphili ke kona. And omubi ngeke athi uma ngabe veza amanga akhe awaveze ngamanga. Fanele because isigebengu lesa uyabona nje uyefika kuEva lapha ensimini yaseEden wenza ngamaqhinga ngempela and neBhayibheli limbiza vele ngalolo hlobo uma ezoletha amanga akhe ufika lethi iqiniso kodwa lingamanga uma ngaba uqaphelanga uzozwa iqiniso ugcina ungawazwanga amanga and lawa amanga lawa yiwona akazokudestroya once wayithatha lento wacabanga ukuthi iyona kanti akusiyo. Kanti okaNkulunkulu nje kumile nje kuliqiniso. And okaNkulunkulu ke akuthandwa kaningi. Wayigadi into ethandwa ilandelwe kakhulu. Into obungozi. Esikhathini esiningi once into yalandelwa nje yiningi. Hlala phansi ukuyibheke kungani beyilandela ngoba abantu abamfuni uNkulunkulu. Why beyilandela le? Inaye uNkulunkulu. Kagumbi ngilihlunga kanjani iqiniso entweni ethile mhlawumbe ngithi nje entweni eyazihayo sengiyafika manje la ngiyabona. Ngicabanga ukuthi lapho Dlamini into ukuhlunga nje iqiniso ikakhulukazi kumntwana kaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi isekuthenini awutatazeli mase kuthiwa uNkulunkulu ufikile. Okay. Into kaNkulunkulu ayikwenzi ukuthi
yini ukuthi nje usengakhuluma uNkulunkulu izolo ebusuku Okay. ekseni maybe sengiyayishare le message ngabe nefamily yami okanye mawushadile nonkosikazi nomyeni Yes. and then ukuthi hey yazi ngibone kanje bese ngixhumana nenza leyo nto ayikusiye kaNkulunkulu leyo ngoba khona emaphushe lithi iBhayibheli ngisho amaphupha ayavama ngokukhuluma okuningi nasemcabangweni okusho ukuthi enye into ngize ngiyiphuphe bekade ngiyicabanga Yes. bese wena usuzoyibhala phansi hayi impela ngembonile uzothatha ibhuku wabhala phansi wathi uyibonile le nto leyo ake siyeni lapha na kuSamuel lithi iBhayibheli izwi kaJehova linqabile nje iminyaka eminingi Hey. lingasakhulumi Eish. uma uJehova esevakashela uSamuel yabona ukuthi uHana esikhathi ethatha i-decision yokuthi ngizothatha umntwana ngimuse ethempelini kwakuyila e-invite khona uNkulunkulu ukuthi avakashe ngoba kade agcina uma esembekile lithi iBhayibheli weza uJehova wazokhuluma noSamuel ngizobuka lapha ukuthi ke into kaNkulunkulu ukuze siqinisekise ukuthi iyona Yes. asingatatazeli mayisifikile Yeah. ngoba uyishilo kusho ukuthi usengabuya phinda yisho futhi Yes. hayi ukuthi usezothi mangilele ebese ngitshela into athi uthi wena ngiyibone ngibizi South Africa yonke ngigcwalisa iFNB Stadium and then next week usubizi iFNB busy ST Media busy okwathu media wozaneni lapha inkosi ithe angigijime ngeFNB Stadium. You need to pray. Yes. Uma uSamuel ethatha ehambo yobuza uyabona iconsultation iyafunakala. Yes. You need to consult. Ubafuna abantu abangaphezulu kogcobo lwakho abakukhulisile nje nasezweni likamoya. Uhamba ohlala phansi ukuthi nginodaba olunjena. Cela nisike silibuke madoda nalo udaba. Yes. Khona lapha ngisho uJoseph uma ngabe efikela amaphupho akazange nje aze athule nento kodwa wayishare. Siyabuka ke lapho ukuthi uSamuel nange seyishare indaba athi uEli umdala oyimentorship yakhe athi no man angazange kubize indodana not that ukuthi abaqondi ukuthi kukhona lapha ingane ebizelwa khona uphinde uthi hambolala uyabona ukuthi angithi ngesikhathi uyibuka nje lonto ubuyiselwe emuva ngoba abantu abadala nabantu awuthi balazi kakhulu izwi kaNkulunkulu kodwa kukhona lento okufanele ukuthi ivivinywe andube iye lapha ithi noma ngabe isifikile lapha kungabi bikho ukuphikisana akungathi mayifika into kaNkulunkulu sithimla amakhala asisho ukuthi ayithando yibo bonke kodwa asingathimuli awungasenzi sibuze imibuzo into enjani lento kaNkulunkulu lithi iBhayibheli indlela kaNkulunkulu asiqondakali kusho ukuthi ngeke ukwazi ukuinvestigate kodwa lento elandelwayo nibuka ugcobo kuyona nibona ukuthi no man iyangcolisa ukukholwa kusho ukuthi ayiqhamuki uNkulunkulu uma lithi iBhayibheli waze wabuya uJehova okwesithathu kuSamuel and then uEli wenze njani waqonda ukuthi no man lengane ibiziwe izwi likaJehova leli enikhumbula ngithanda ukuthi nibeke la ukuthi la selinqabile izwi likaJehova lingasakhulumi kodwa uEli after maybe 10 years then ukwazi uku-identify ukuthi no man yizwi likaJehova lo as much as enqabile kodwa namhlanje uJehova ubuyile so ngiqonda ukuthi into kaJehova ayingenzeki nje ayithatha isikhathi asizwe lento ukuthi iphumaphi asizwe lendlela ukuthi ihambe lapha yaze yafikaphi ayingalokhu nje isisanganisa amakhanda nje ngo2 weeks ngithathe ngasayiqondi kahle ukuthi ingekaJehova noma ingakho ke bese bethe abantu i-cults uthwele lo muntu ngempela izinto zokuthwala yabona izinto zokuthwala mawulalela kahle mina ngiwalalela amanye ama podcast weST nokwenta to meet ngingasalaleli nje awenze ngilalela abanye sebethi uhambile wayezi eZimbabwe ongabe eMozambique wayothwala kwathiwa wolahla umbila then inkukhu mayicosha uyophila lo mnyaka uyibona iyashesha lena and then mayibuya immediately iqala isebenza uthi nje mangiqala ngithenga wathiwa nje kwanikezwa na imali kwathamba uthenga na stock uthi ngathi mangisithenga mase ngisidayisa ama customer vele enze njani azizela injalo into engasika uNkulunkulu inezimpukane eziningi
Mathathu. Yeah. Babushabanga. Yebo. Esila ngifuna khona ke manje. Ukagumbu usevele wayiphuthuma. Oh, okay. Kodwa mhlawumbe ake ngibuze kanje. Si lento yama cult kwakwazi yakudala ukuthi hayi indlela yokubona isonto lekwi-cult ubona ukuthi lisebenzisa amafutha lisebenzisa amakhandlela njalo all this lezi zinto lezi ezisetshenziswayo kulamasonto la. Yes. Kodwa manje kubonakala sengazuthi i-cult ayisafiki ngale ndlela esasilindele ukuthi okanye le ndlela esiyaziyo kudala. Yeah. La uthola ukuthi isonto ulibona nje ukuthi abantu bakhona baguqa phansi amafutha amanzi njalo zonke lezi zinto lezi zethu disetshenziswa ngamanye amasonto. Yebo. Manje I think i-cult is more deeper than that. I-evolvile. Exactly, it's more deeper than that because manje ayisezi ngama substance. Isiza nangama teachings. Yeah. Uthothi ku install teachings ethile kuwena. Mhlambe babushabango mhlambe nje ngabalule ezinye zezinto ezithile mhlambe umuntu iziphi ezinye izinto angabona ngayo ngazi ukuthi ayi leli sonto ngathi yakusili sonto liveze uJesu le. Yes. Ngoba wonke aqhamuke ekhuluma ngoNkulunkulu wonke aqhamuke ekhuluma ngoJesu Kristu. Iyona umbrella abacasha ngayo ekubeni bazi kahle ukuthi bayazibona bakhuluma ngani. Indlela nje yokuyibona iCult ziningi mhlambe ngeke ngizibale zonke. Kodwa nje when it comes to igospel, number 1 kukhona enezwini. That's number 1. Into kabaye bayisebenzise ngoba sisho kanjalo bayalithatha izwi but nakho kukhona ezwini. Now bheka ke oli interpretayo lelizwi ukuthi uli interpreter right na or uli interpreter wrong. Akungabi ukuthi umuntu azoli interpreter in such a way yokuthi ufuna kusiqale into entsha engakaze yaba khona. Noma mhlambe ngathi yakuyaba khona phambilini but asiyiboni iphathini yayo lokho iqhubeka until today. Yahamba yaphela mhlambe leyo nto endleleni kuzothi nje ngalesi sikhathi lesi bese thi evele into yakuyenzeka but ebeli misinterpreta lelo verse lelo. Kunzima especially kubantwana ngizothi kubantu abasafika evangelini ngoba mawusafika mani once nje kwathi uNkulunkulu ugijima ngalapho and futhi na into enkulu eyingozi. Uyayizwa ivoice yami nama ngikhuluma kanjani eyami isoft. Abantu abaningi uma ngabe unale voice efana neyami bayabhoreka. Ngiyakwazi lokho because yabo noma kuneqiniso phakathi but bahamba babhoreke kulo voice leyo. Bese kuzothi kumuntu one voice strong very powerful kunabantu abakhuluma mangabe wakhuluma boldly bawakhuluma powerful bewakhuluma nje ngesibindi but bekhuluma manga abantu baye athi umuntu agijinyiswe yilo muzwa wale voice enkulu eboldly acabanga ukuthi umuntu iyona ke le iliqiniso kanti cha just nje unjalo icharacter yakhe even noma eqoqela vele uyilo muntu kahle yena uma ungaqaphelanga uzothi wena umzwile uyashaya uzibani uma sekuhlalwa phansi kuthiwa awuchaza ukuthi ushaye kuphi nakuphi bese lokudwetshela uyabona ukuthi bengazwanga zona. Angithi sihambe sidwebela amapeni abomvu einkulumeni zabantu but kuhle ukuqaphela iyona into ehambe yasishaya kwa esikhathini esiningi nje singabantu sihambe sashayeka but enye indlela mani ithola izwi yabo iBhayibheli lona lelidelelekile futhi nalo iguidance enhle kabi leyana. Uma lithe iBhayibheli akekho wazi usuku ukuthi uyobuya nini uJesu Kristu asingaqhamuki ke namhlanje sesithi thina sesiyazi ngedate eso lesiguide ilikholwe nje ukuthi izwi nje njengoba lisho kanjena nje vele liyilo libambe linjengoba linjalo ungathi kodwa what if the minute uqala ufaka what if mhlawumbe uyobusuyilahlile lelithathele njengoba linjalo vele ube umntwana nje uyosizakala ngoba mani baqhamuka ngalo lelizwi bekhuluma ngoJesu bethi nabo bathunywa uMoya oNgcwele.
mawumntwana kobanzima kulula kumuntu osekhulile umuntu osekhulile ayi uyakwazi ukuhlala ayibheke njengoba ekhuluma nje ukaGumbi uthi uEli wayizwa wathi awuphindi yolala uyabona ukuthi wayehlola lento ukhulile lo wayehlola lento uyabuya futhi uthi ngizwile ungibizile uthi phinda futhi yolala uyabona uyayihlola before ayamkele ukhulile lo muntu abantwana enkosini bavele nje bezwe ngaleso sikhathi kube isibhudubhudu bagijime baya khona sokubanzima so sizwa nje umoya ongcwele Agumbi ake ngizwe kuwena ake ngizwe kuwena ngeke ngahlangana nevideo abanye abazolana lapha naKagumbi mhlambe before uzophendula lo mbuzo lo makuthi mhlambe khonto obufuna ukuyiphawula ngayo yes lo kubona amasonto agriculture ngeke ngahlangana nevinye video yabanye abazolwane bathi yonke into esihlangene nezwe ayibathinti shuthi ngamanye amagama ukufunda kusezweni ukusebenza kusezweni you know zonke lezi zinto kusezweni shuthi ngamanye amagama sengisho sizonembuzo emibili usinembuzo emibili mhlawumbe ubufuna ukuphawula kuloko waseqaleni kodwa ke yila manje esengifuna ke siye khona go back to i question yaqala yes it's i-cult singakwazi ukuyibona ke angicabanga kanjalo kodwa kuyinto enjalo ukuphendula kwami ukuthi ku difficult ukuyibona kanti futhi kulula ukuphinde uyibone ukwaveza Dlamini wathi qala besitshelwe ama symbols ekufanele so identify masingene esontweni ukuthi okay kwenziwa njena lapha kufuthwana ngespray noma kuyathanda ukuhlanjwa izandla kaningi and then usiyabona ukuthi okay i-cult le eyamanje ke is technological I can say that sure. Because omunye uthwala ngogazi akwazi nje ukuthi athi mayikhuluma nonke nivenizwe lento igcwala kunina nina nitshela ukuthi nihamba nomzalwane kanti umzalwane nje uthwele ngogazi ukuthi nje mayikakhuluma nje he or she is able to persuade our mind and sikwazi ukubelieve ukuthi ngempela indeed uqinisile uthunyiwe kwaJehova lo so it is difficult that's why I said it is difficult to see i-cult kulezi insuku but futhi ku-easy ukuthi ubone vele ukuthi sekufanele ukuthi ngamanye amazwi sitsheniwe ama-channels ofanele sishone kubona okukhuleka seku-easy ke manje ukuthi okay ake ngikhuleke lento iyiyo yini kwenziwa njani ubuke yonke into eyenzakalayo nje endlini kaNkulunkulu uma iBhayibheli lithi ke ngiye ngisangane kakhulu ke nami uma usubona ngoba sike seyibuka nje ukuthi ama podcast ezile nevangeli sike sayibheka lento ngeke ngayikhuluma nje insukwini ukuthi vele kuqala ivangeli belihamba ngakho vele ukuthi kuhanje kuyoshunyayelwa besibabona obaba uSithole usibabona uST Gumbi befika ema-university ngiyakhumbula nje nathi siphumani sihambeni sematendeni kodwa manje usukwazi ukuthatha ifoni nje ubeke la ulalele ubusu uyeza ukuthi okay yilo leli ivangeli liyaphila so uyayibona into kaNkulunkulu uyibona ukuthi okay iyaphila lento le iyilo uma ubona sekukhona ke ivangeli ngiyakhumbula thina siphenduka mangimncane ngiphenduke ngemncane kakhulu mina uma ngiphenduka ngiyakhumbula ukuthi sake sabizwa kwathiwa uNkulunkulu unibizile uthi nizohamba niyoshumayela ivangeli nizohamba niyohlabelela ematendeni ngiyahlabelela ke mina ST ngeno music wami nje uye lapha ku YouTube ubone mina basana ngithi kaGumbi so ke uyabona ukuthi lelo talent ngithi livela lapha ya emakwayeni niyazi ukuthi amabandla asindise ama full gospel nje anekwaya inqanqa impela amakhulu impela makuyi conference bese practice nje impela sinikeza mina ngithanda kakhulu amanxusa nencandweni ngikhule ngalezo mina so ke uthe mayikhuluma lokho uyakusho ke lo mzalwane umama okhulile ongamethemba futhi abaphathi mandla vele bamabandla abantu abakhulu nabangaphikiseki so uma esho ukuthi ubiziwe kufanele ohlabelela
kwaba khona omunye umama oshoyo ukuthi no umama mayiseyisho lento angithi uyayibona lento khathi ishiwo uyajabulela ufuna ukusebenza vele iphupho lakho kusebenzela uNkulunkulu vele awunendaba nalesi sikole awukubona ukubaleka kwaso uma lento ikhulunywa yabona mangihlala phansi la ngingena ngithi esithingi ngizokuvakashela ake sixoxeni indaba zombuso vele ungathi uyayizwa lento ukuthi khona lento engiyifunayo engiyilambele ngoNkulunkulu and mawuseyingane ekukholweni ungakakhulu nane age ke futhi iacounta ukuthi nje awunawo amandla okuphikisa ama-elders ebandla ukuthi mayekutshela ukuthi ubiziwe ngoba ngempela kuyisimanga ukuthi utshele umuntu ukuthi ubiziwe ungazange wena uze uyibone leyo nto leyo nalamaphupho lade efika kudala leyo uthi uma uthi uphupha usentabeni phezulu isixuku sisiningi sikulandela uyayibona nje sebezokutshela ukuthi ubiziwe zonke lezo zinto fanele kuyihlole zonke lezo zinto ifanele ukuhlolwa kuqala ayidlule emlilweni so kwakumnandi ke nakithi sikujabulele ukuthi isizohamba amazwe and ukhona ubaba ebandleni owayemkhulu kakhulu impela ehlabele ephiwe eshumayela kakhulu so nje sibona ukuthi sohamba lo babhlatshwayo siyohlabelela ematendeni hey uyabona nje lonto lokuthi you can't wait uthi uNkulunkulu anizokuyiqeda ikole futhi uNkulunkulu uthi aniyukushada yayibona nje lonto le iqhamuka kumuntu ayikho kuwa akukho okukutshelile lapho so ke ukhona ke lo mama wavela wathi no man ngicela umama mayisemtshela ukuthi uphili ufuna ukuyeka isikole ufuna ukuyoshumayela manje naye angithi ngihamba ngalento engitshelwa yona yabona futhi once ingceku nengcekukazi kaNkulunkulu zathi uphiwe hey nawe uyayizwa ngempela sibona usumkhulu kunabo bonke ngishisontweni so uma iseyikhuluma volathi mletheni lapha kimi azohlala la kimi ngithe mangiqeda isikole ngaqeda ngasahlala ekhaya sengithathiwe ngahlala kuprincipal wathi ngifuna esindisiwe eshumayele ethi makuvalwa ikole wayezethi yabona nje uba uthisha uyena owasimotivate usiwe ngothisha wayevela athi nje ibani ngothisha abantu abami ngoba othisha bayavala esikoleni and then nihambe ke niyoshumayela uyabona ukuthi lento wayiplanta lapho ukuthi nama holiday nani ngothisha ungakwazi ukushumayela ivangeli so okunjani lokuthi usefanele uyeke isikole bese uhambe uyoshumayela so uyabona ukuthi kuyadingakala kulowo msindo ngoba kukhona kahle kahle umuntu osukezwe amandla amakhulu ebese kwazi ukupersuade abanye ukuthi abahambe bosebenzela inkosi lento bese ingasahlolwa ivele imukele njengoba injalo uma nje ungathola ukuthi kukhona abantu abashiya ikole njengamanje futhi ke thina kwakuthiwa soshiya ikole wongakakuboni ngempela ukubaluleka education that time because bekhona masi kuyasengwa kuyalinywa kwenziwa yonke leyo nto leyo baba kuyasebenza ucabanga lapha nje ukuthi impilo ikhona yapilwa nje emakhaya uyayibona impilo yakho ayikho expensive in these days ubone a young man a young girl iyeka nje i-opportunity yase university whereby education is very expensive in these days even ama result e-grade 12 ayaccount ukuthi uphase ngobani qala ubingekho lento ka diploma yokuthi futhi uphase ngo-B bingekho leyo nto leyo bekhona ukuthi nje okay uphasile u-examination or uphasile nje uyaya futhi e-university but manje isiyakutshela ukuthi okay ophase ngo-B uqualify kuye university lo phase ngo-D uqualify kuya FET. That's right. In these days ama FETs azoface out. So ke umbuzo wami ukuthi uma leli vangeli elake lasifica nathi lamandla lokuthi sizoyeka yonke into siyahamba thina siyoshumayela ngabe ngikuphi namhlanje ngoba namhlanje abantu abaphuma manje esithini ya hosta nina la siyalalela futhi ingceku ezihamba zibizo uNkulunkulu zihambe ziyoshumayela zike ikhale zithi indlala esensimini imnikele ayivuki abanye beze befune ukuze ngoba phela laba lolu hlobo labantu ama-lesbian nama-gays angathi aphiwe lapha emalini angaze akwazi kuyenza kanjani imali uthola ukuthi inceke ithi ngaze ngacela imali kuyo uya-understand ngenxa yendlala siyalalela umbuzo wami uthi-ke in these days kukhona abantu abangathi bayeka isikole in these days
I-education these days is a must. Angilu understand ubizo lokuthi yekela imfundo. Angilu understand ubizo lokuthi yekela umsebenzi. Understand nokuba futhi ngabe kunomyeni ngabe impela maybe ngathatha 3 years ukuthi ngiyimukele into yakhe ukuthi uthini uthi uyayeka uyoshumayela kanje ayivivinywe nje lento. So understand serious uma asisho ukuthi futhi ukwagumbini ngizwe kahle balaleli uzofika uNkulunkulu athi esithiyekela umsebenzi athi ngoba esefike uzethu Paul ku 1 Corinthians chapter 7 athi hamba lapho uNkulunkulu ngalolibiza uNkulunkulu akubize ukulo uma ekubize uyisigqila qhubeka nje ube sigqila wena ngokhululekileyo kuKristu. Okusho ukuthi lapha esimukela uJesu sikhona siqhubeka uma uJesu ngimreceive ngingumfundi angiqhubeke ngifunda. Yeah. Izothembeka inkosi kulobo bufundi bami engifunda khona ngisesikoleni. That's right. So angiboni la uNkulunkulu esethi shiya isikole hamba ayibazalwane ngilekeleleni. Yazi before ubuze ngiyafuna uku-add nje something Babsheba ukuthi uzothe omunye uPaul nganoPaul nje wayifundile impela nje uPaul washiya education yakhe walandela ubizo. Angifuni bangezwa kabi bakhona ababizwayo. Yes. Akusibo bonke akusithina sonke sabazalwane bakhona abayekiswa imisebenzi like kuthiwe lo msebenzi akusiwena wakho wena ngubizele loya. Loyo uzothuba ngabe eqala enza loya na kanjani ngoba ubizwe uNkulunkulu God will provide once wabizwa uNkulunkulu bese kuba khona ke abanye nje abamavila nje ngebhadi akhona amavila bese ecasha ngobizo mangabe iprovision ingasaveli kula ke manje na ke umuntu esefuna ezinye indlela ze provision kanti uma ngabe kunoNkulunkulu God will provide. Uyakwazi uyayekusana yena but not sonke. Nansi lento lena manje. Ngiyabona abanye abazalwane begcinwe endaweni ethile. Thiwa nomsebenzi isikole lutho by the way noma ngibabize ngegama kodwa ke into nje kwi public domain. Mangabe ivangeli indlela ukuthi mhlambe mawukhola usindisiwe okanye masuke esikhuluma ngokudela komhlaba ngabe kusuke kuyikho lokhu ukudela yilo hlobo lokudela ngabe yikho ukudela komhlaba lokhu okwenziwa ilabazalwane ngeke ngaba nekholi nokwagumbi lapha sathi kuyidiscuss lento siyixoxela nje over the phone washo ukuthi ke washo ukuthi hayi wena abaqala ukubazi labantu mina kudala ngibazi mina kudala ngibazi so angisengibalulela ke nezinye izinto bekade sikhuluma ngazo ke efonini kodwa ke angazi mhlambe bazomama kunabazalwane lapha na njengoba ngisho ngithi ngikhuluma ngaye ngoba it's in a public domain. Yes. Bavezela ukuthi bahlala endaweni ethile bonke akekho osebenza ngeke ngabona nje nomunye efakaza interview SABC esho ukuthi lo yasisi ngathi ubekade efunda ngathi benza medicine benza medicine so she had to drop out washiya phansi then for the purpose or for the aim ukuthi akwazi ukuthi alandele ubizo lolu bizo lolo. So ngazi bangabi nayo information yonke kodwa ngeke ngakhuluma nabo labazalwane over the phone bona labo ke abakhona khona lapha basho bathi hayi Dlamini is fine wena mawufuna ukuyibona lento ufika wena lapho uzobona ngathi hayi nokulungile ke izoke ngifike kodwa ngithi mangibona ama video ngathi bahlala bonke lapha na kuyaphekwa kuyadliwa ngabe yikho khona lokho kodwa ukudela komhlaba wanikeni ikhanda kakhulu ikona ukudela komhlaba lokho Dlamini usakhuluma ngale ndaba ngiyayibona ukuthi sensitive ikakhulukazi emzimbeni wenkosi balalele emakhaya asigxeki asenzini yes kodwa kuyasithinta njengomzimba kaKristu
uma sikhuluma ngomzimba kaKristu suke sikhuluma ngokuthi unyawo olunye luse Eastern Cape olunye luse Western Cape. Yes. Ikhanda uthola ukuthi seJoburg. Ikhala uthola ukuthi phansi eThekwini eJozini liyahogela ikhala. Liyeza ukuthi unyawo lubolile phansi. Yes. So ke sicela ukuthi niqonde kahle bazalwane lento. Kukhona ngisakhula umzekeliso wakwashiwo. Wathiwa kwaba khona indoda eyaphendukayo. Aphenduka abamabili amadoda ekushumayeleni. Kuthiwa enye indoda yayisithi emndenini wayo yafika yabatshela yathi ngithola ivangeli elisha. Ivangeli lokuhlukana nesono, ngihlukane nanabantu. Lithi iBhayibheli ithi lenkosi yami engiyikhonzayo ngingabe ngisahlala einkundleni zabantu. Ngingakhulumi nabantu ngoba ngizoba necala ngizoze ngiqamba amanga. Yes. Uthi ke into enizoyenza ke la ekhaya kuyashintsha manje. Nizongivalela endlini angisaphumi phandle ngoba ngizongculiswa. Ngizohlala lapha endlini ngaphakathi. Ukudla nizokuletha ngaphansi kwesicaba, ngaphansi kwesivalo. Ngizofesa niphushe nje iplate, ngidle mase ngiqedile ngizolikhipha iplate kanjalo ngapha angifune kubona umuntu. Lono wesibili uthi hayi ngilitholile ivangeli futhi ngimangazile lento ekhulunyiwe ngale ivangeli engilitholile. Ngifuna ukuthi bonke abantu ngiba reach ngishare le message engiyitholile. Umahluleli mayisefika ekupheleni kweviki useyababiza bobabili ukuthi basebenze kanjani. Yeah. Kutholakala ukuthi lona ushilo yena wathi mina ngicela ukuyivalela endlini ningilethele ukudla ngisezokukhuluma lutho. Uma eyangimahluleli umahluleli sekufanele afikile uza ngelokuthi mina ngingcoliswanga. Akho umuntu engimthukile, akho umuntu engimbuke kabi. Lona evikini beshayisa. Yes. Bemthuka aphinde naye athuke back. Axolise. Okay. So mayebefika lapha nomahluleli ufika ukuthi nihambe kanjani ngento enitholile nishare kanjani indaba. Lona uthi ke mina Nkosi njengoba wangishiya ngamane ngalithatha nje ngavele ngalizwa ukuthi leli vangeli lizongisebenzela ngathi angifuni into ezongcolisa ngavele ngayivalela endlini ukudla ngishaba sekhaya ngisabazi banginikeza ukudla phansi kwesicapha angisaboni umuntu engage namuntu uthi lona mina ngishayekile bebengithuka nami ngize ngibathuke back okwathiwa ungumnqobi ilona okwathiwa ebethuka back eshawa futhi. Yeah. Umbuzo wami uthi sewulitholile ke ivangeli. Mase lifikile kuwena uyasuka wena uthatha izikhwama zakhe ekhaya. Ushiya ama university ngoba noSathane. Ushiya umndeni wakho ngoba unoSathane. Uyohlala kwabangcwele. Hey madoda. Eish. Wakhe ikhaya labangcwele. Eish. Umbuzo wami uthi ungalithola kanjani igama lokuthi uyiqhawe? Uma ungazange usizwe sikubhedela sikuthuka. Usithuke back sithi hawu usuka kanti uthi uyakholwa kodwa buka ngikuthukile wangithuka. Uxolisa ngikwazi ukuthi wenze njani noNkulunkulu wakho. Alikho ivangeli lokugwala. Yeah. Ivangeli lithi face the world. Yes. Abakushaye ushaye kuwe phansi. Uvuke uthi uJesu Kristu seyinkosi noma usushayekile. So elinjani lelivangeli lithi mase lifikile lithi bashiye bonke laba bantu bayinto yezwe. Kusho ukuthi ngisho umbhalo osezwini lenkosi othi niyakudla okuhle kwezwe. Kusho ukuthi nasiza ukudla ke. Ikuphi lokho okuhle kwezwe? Ngoba fanele siyithathe education ibe ngeyethu. Suthatha umbuso siliphathe izwe kube elethu. Sikwazi ukutshela ugovernment sibe thina amaKristu sibe ugovernment thina ukuthi sikwazi ukwakha ama policies azofavor umbuso kaNkuluNkulu. Uma sibalekele ikole siyenza kanjani leyo nto leyo? Yeah. So I fail to understand. Angisho ukuthi sithini siyaliphikisa ubizo kodwa ithi into yami izolokhu ihleli futhi and I'm still standing ukuthi kubizwe indoda eyodwa la iyayazi injongo yalento ukuthi yini ukuthatha abantu bakaNkuluNkulu bafake kulento yayo izoyisola egcineni. Yazi ngiyasithanda lesi statement esithi if the truth
kills them, let them die. Aish. Ngoba iqiniso alibulali. Yes. Iqiniso liyakha liyaphilisa. Ngiyazi abanye masikhuluma ngale ndaba very sensitive indaba le esizokhuluma ngayo nje sesingene kuyona. Before umuntu akhomente ngathi ungalalela uphinde ulalele. Ngoba at the end of the day akekho athekwayo but siyalungisana futhi siyabonisana. And futhi it doesn't mean ukuthi abanye bethu sebengcono ukuthi bangabonisa abanye cha. Kodwa ngalo lolu lwazi oluncane sivumele nathi silifake khona lapho uyabona nje nomunye uyofika ede lapho. Phambilini sike saba negospel asebemaningi ngoba igospel ye prosperity. Sayikhumbula igospel of prosperity sasekhona. Yes. Kuhambe kube negospel of holiness. Yes. Kuhambe kube negospel yani khona manje kunevangeli lokudela konke. Kanti ivangeli selinikeziwe ivangeli lika Jesu Kristu. Kuyivangeli lika Jesu Kristu yes khona konke prosperity khona iholiness khona siyadela vele konke kukhona but ina indaba once umuntu wadonsa okuthile wama ngakho then kufanele simqwaye lo muntu ngoba kufanele umuntu ame ngoJesu Kristu then kuJesu Kristu kukhona konke okunye. Uma ngabe uNkulunkulu ethuma indodana yakhe emhlabeni akazanga ubuka umhlaba athi hey ungcole kakhulu umubi angivele ngubhubhise but isithola iBhayibheli lithi uNkulunkulu walithanda kangakizwe ivesi leli nje silazi lijwayelekile uthe mayeselithandile lelizwe libe lingcolile abanye bethu bayalibalekela bohlala samweni balekela ngazi ukuthi kusahambisana nezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi mayelibuka lingcolile linjalo walithanda ukubonisa uthando wanikela ngoJesu Kristu ukuthi ke manje njengoba senginikele ngaye ke ninazwe yilo naloyo kholwa kuJesu Kristu uyophila kodwa ngeke akholwe ngeke aphile. Ngifuna ukuthini uma ngabe ngiza naleli verse leli ngifuna ukuthi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe ezweni indodana iyaphinda ivusa abafundi uma sibavusile labafundi laba iphinde futhi ithi nihlale eJerusalem nilinde ningajahi until nize nigcwaliswe ngomoya ongcwele umoya wamandla loyo manihamba ninodwa noba nenkingi uye wabalula indaba zokuthukwa udinga umoya oyingcwele ukuze uzokwazi ukumelana nezinhlamba lapha phambili. So uthe uma esebavusile uJesu Kristu nabo waphinda futhi samthola kwizenzo 1 verse 8. Yes. Uma uqhubeka lokho ufunda ushona phansi lithi lelizwe uma ngabe senutholile lo moya ongcwele noqala ukushumayela la umoya wamandla noqala la eJerusalem meaning kwi-area yakho la uzalelwe khona noma la uphila khona noqala eJerusalem neJudea neSamaria lithi nohamba nize nophela kuphi ekupheleni komhlaba nihamba nenzane nishumayela ivangeli. Yep. Uma ongcwele once wafika emntwini awuthi separate yourself from izwe ngohlobo lokushiya abantwana nomndeni nezikole uhambe uyohlala Samuel nibe ngabangcwele nodwa Samuel lapha but uma ongcwele uthi kulo lelizwe lukhula kulolu khulu likhona lolu njoba lulingaka wena qhamuka kube imbali uvele lothu ukhula amalibheka luyibone lembali abanye bayophenduka lapha alithizwe masibalekeni noNkulunkulu akalibalekelanga lelizwe instead wathi I can save lelizwe leli nathi sibizelwe lokho mina ngazi mhlambe bayosicorrect abanye kodwa engikwaziyo sibizelwe ukuthi masiyezweni elibe lingcolile siveza uJesu Kristu othethelela izono owafa wavuka yabona once silokhu sihamba sishumayela lo vangeli yabona umfanekiso ubekile lapha muhle kabi asingayivalela endlini sithi asafuna ukuyingcolisa ngezwe sicabanga ukuthi uSathana akekho endlini uSathana ukhona everywhere angithi sayivalela la endlini thina sodwa sesiphila sodwa but imicabango ngoba uSathana yakwazi ukungena noma kuphi uyispirit noma kanjani ngemicabango usengenile khona la endlini la esesikhona okwethu nje ukulumela leli qiniso kulo lelizwe lokhulu nje siyabadinga opresident abazohamba bayoba opresident sawadinga ama ministers azolumela iqiniso esindisiwe siyabadinga obusinessmen abasindisiwe siyabadinga othisha nani abasindisiwe abazolumela leli qiniso but uma siseparate thina angazi ukuthi sesibizo ubani sadelile yini masenza kanjalo. Ngeke ngabuka lezi zinto lezi ezifana no CRL
Yes. Nje ngokubalandela isikhathi esiningi eyintweni ezifana lezi ila khona bathi kicks in bajabula kakhulu. Do you think ma kubonakala izinto ezifana lezi inkolo yamaKristu mhlambe ayinakhona ukuhlazeka mhlambe into ezifana lezi noma simunga ukuthi nje hayi akekho ongahlaza ivangeli akekho ongahlaza sithini mhlambe ngento enesuke ifana kanje ihlazo vele lalihlaza ivangeli impela lalihlaza ivangeli yabona uCRL ukuyazanywa ukuthi engathi uyathuliswa kodwa manje usayitholile futhi indlela yokuphinde futhi aveze ikhanda athi nabona ke ngangishilo yabona abantwana kwenzakalane ngabo nani engathi abantu bebengabona akuhlaselwa umuntu ngiyaphinda futhi inhloso lana siyabonisana sibiziwe mhlamba ke siyibuyisele emuva nje angeke ngibe mde kakhulu ngiyabona kaGombo ufuna ukukhuluma something uyabila ngempela uma ufunda uGenesis 1 uverse 26 27 28 lithi wathi uNkulunkulu uzalana nande nogcwalisa umhlaba nonqobe ngiyazi lokho kuzalana nande thina sikuthatha ngokuzalana nje ukuthi iba nabantwana sande sigcwalisa umhlaba but lapha uNkulunkulu wayekhuluma ngabantwana abakaNkulunkulu ngoba wabaphefumulela umuntu umoya ongcwele ukhuluma ngabantu abazawugijima behambisa ivangeli ngesikhathi sigijima sihambisa ivangeli siyazalana siyanda siyawugcwalisa umhlaba ngevangeli and lo mhlaba ukuze sikwazi ukuthi siunqobe asikwazi ukuseparate uma the minute nje sesiseparate emhlabeni sesithina sesiphila somewhere then ngeke unqobe lo mhlaba kanti sibizele ukuyonqoba umhlaba so unqoba ngoNkulunkulu so unqoba ngoJesu Kristu akukho kunye ngeke unqobe sithi thina siphila sodwa somewhere kwi-island yethu but so unqoba ngokuthi sibhekane nempi iSG Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane uMkhumbane Community Hall ngo10 ekseni kanti isikhulumi lezi Bishop SP Ndlovu Bishop PR Chiliza Prophet K Mthethwa for more info 0788417844 noma 071-772-0166 ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo outpouring of the Holy Spirit lena inkonzo kamoya uma ethini unqobe meaning ngempela ekhona impi enobhekana nayo but face it nibhekane nayo khona nokwazi ukuthi ninqobe yebo akumbe kudala ushisela no ukueda nje ukubuka umzimba kaKristu uzihlazisa kangaka kubantu abangakholwa uyazi ngiye ngajula nami ngalento ngayibuka nje isho magumbu ukuthi uthe uyabazi labazalwane okay yes ngiyabazi laba uDlamini uyabona nje iningi into ngalento so manje uthothi kuvela lokho sengodle lokho labazalwane ngiyabazi ngiyakhumbula ukuthi ngomunye unyaka it was 2018 if I'm not mistaken because mangilanda kahle bengisekahiso futhi ngiyakhumbula ukuthi ngo2018 bengisarenza yes ngiyakhumbula ukuthi impela ngangisemqashweni wami and then kungene indaba awuma ngithi ngibuka eindabeni kuthiwa uSABC usugijimele kwaDukuza yabona igama la kwaDukuza bengazi ukuthi umaphumulo ngiphume eNatal mara bengazi ukuthi umaphumulo noDukuza into eyi1 kuthiwa ke hayi kugijinyelwe kwaDukuza kuthiwa kutholakala abantwana bevalelwe endlini abafundi labantwana kuthiwa bazofunda izinto zezo makuthiwa bayafunda ngoba lapha kuthiwa omunye yamkhumbula isikhulumi sakhona esake sakhuluma ngelina esakhuluma ngaleso qala kuthiwa bafundiswa all life skills life orientation yini life orientation inemkhuba basho ukuthi izingane zithi mayibuya zixoxe ngokuthi athi sifunda ukuthi thina
kwi-life skill ukusho ukuthi bekukhulunywa ngezinto ezi-serious ngempela nje ezimkhuba ongawazi ukuthi umkhuba uyini njengothisha nje mina angiyithandi leyo nto ukuthi i-life skill noma i-life orientation nomkhuba because ekugcineni kwakho konke kukhulunywa ngengane ukuthi ingane itholakala kanjani so la bantwana ofuthi bayakwazi lokho so yinto efuze ngabe this is a informal education iqala ekhaya kuqala bese ihambe esikoleni iqiniso i-life skill idila ngeqiniso futhi uyile esikoleni ugcina yazile nje so wakukhotha ke lo wakukhothayo and then emva kwalokho ngayitshela ukuthi ke mina hayi no sebeyinqobile lento le kuthe kuhamba isikhathi ngambona lo muntu wahostwa iKwaratho Media wakudayisa hayi impela sengithengisile ngambona lo muntu nayi iKwaratho Media ihostile lo muntu lona ngambona ngiyaqala ke manje kumbona ngoba phela babekhuluma laphayana wa-interviewer waphendula nalo waphendulayo ngaleso sifundo lesi ayiphendula ngabona and then ngamlandela ngayizwa lento yakhe ngayizwa kodwa ngangayizwa kodwa into engangiyibona ukuthi iqiniso lokukhola likhona nobizo lukhona futhi ukuthi inkosi imbizile ngempela ukuthi ashumayele iqiniso likaNkuluNkulu kodwa kukhona lapho obona khona ukuthi no mani ingathi indoda isenzo kwayo futhi emzimbeni kaKristu zikhona ke izinto mina engingayithandi ezukagumbi ezenzakalayo nengizwayo laphana ukushiya kwabantwana nje esikoleni mina angikuthandi angizenzisi futhi ngingakayi nje lapho ivela ijule indaba yakhona ungalotsholwa komuntu wesifazane uma sikuKristu we become so valueless understand kanjani ngoba uma ngabe sithi futhi ukuthatha ezwini kuliphi izwi ngoba ngiyacabanga ukuthi ubani uJakobe lo wayefuna ukuganwa ubani lo wayefuna ukuganwa ningisize kuthiwa wasebenza iminyaka ewu7 yes Jacob yes uma uyabona ukuthi kuye ngokuthi ilobolo nelibiza kwabanye liyimali kwabanye athi angifuni mina imali ngiyindoda yomZulu ngifuna izinkomo nje ihamba ngamasonto yes kube kanjalo kodwa kuba nama exchanges even ubuka indaba kaRebecca konke lokho ngokuhlanganisa kuphumaphi and then mawuthi uyabheka futhi isiyahamba lento ngoba ithe mayise ngimbukile lapha kwiKwaratho Media ngambona ukuthi uyayifundisa lento yakhe and baningi abantu abayiyekile indaba yezikole babuya bezalana umbuzo wami ke uthi ke kuphumaphi konke lokho embusweni kaNkuluNkulu asezukuba nazi izifundiswa ake sibukeni lapha na ujaji umhwengu yes ele umuntu indoda kaNkuluNkulu ehlakaniphile ngalolu hlobo yes and futhi uyayibona ukuthi ihamba ngobiza inkosi embize kulona uyabona ngiyakhumbula ilanga ethola imibuzo ethi ungaba no president ngoba njengamaKristu siyamlambela upresident oneqiniso yebo wathi uma isikhathi sifika uyabona ukuthi wangatatazela wangahamba ukuthi bayangithanda laba bantu laba kodwa wathi uma isikhathi sifika nenkosi ithi angenze kanjalo uma sizobheka ke uma singeze ukubazala omhwengi ebandleni lethu kuzothiwani uma ngabe siyabaxosha sithi thina wozanini la wozanini nizohlala la emva kwalokho mina mathi ngiyalandela futhi nenzani ke lapho senifikile ke lapho ke endlini kaNkuluNkulu ke senibiziwe njengabafundi yini ke manje seniyenza othola ukuthi bavuke ekseni baye emasimini nonke nizoba ama-farmers nonke nizolima abesifazane ke bona benzani ke angiboni ngisho imshini abathunga bachitha kanjani usuku lwabo nginovalo balaleli noma ningangithuka ke ngoba nina lento ukuthi ngizoxeka abantu kodwa nginovalo lokuthi kuzovela izingane engenababa laphana ngoba bazolalana laba bantu emva kwalokho abesethi omunye mina kade ade phetho kona ephiswe isono
ebese ethi hayi no mina angithi futhi abaloboli kulula ukuthi uma ngabe sebelalene kuvele kuthiwa next week umshado yini ezosivimba ukuthi kwenziwe umshado ngoba siloboli nikhiphela ifamily ngaphandle ngoba egcineni kwakho ngosingama Africa umuntu nomuntu unabantu bakubo unomama unobaba ukhona lapha athethiswa khona yebo into yakwaGumbi ngeke ifane yakwaDlamini sose noma usuthanda so ke masuzothi angizohlala lapha kwaDlamini bese kubusa uDlamini uGumbi bese yacima nje uGumbi ebaleka ngaka usomkhana nje ebaleka nganje bese ngimcima nje aphela athi nya bese kuchuma ke lo Dlamini ke awungitshele ukuthi ke iningi nje into eyenzakala la sengibalahlile ke mina bami and into yangisubhlungu nengishilo ke futhi manje nabuka ama video ami lapha nethi worship with kaGumbi uma ngisho ngithi mina into I don't understand this as I understand it but inkinga yami ukuthi ngibona umuntu oyedwa kuvaleka zonke izibongo zabantu kuchuma umuntu oyi1 ohleli nonkosikazi nabantwana unamadoda laphana ashiye amakhosikazi eza laphana ngiyenze ngakhotha nezwi lithi iBhayibheli umbhede awungabi nasi isihla uthi kumbuzo wami uma esemkhumbula unkosikazi wakhe lo baba akazukona yini why isilethu kona sikubona why izidlala ngomlilo subona le ndaba akuyona nje ukukhulunywa nje kanjena nje kodwa iyadinga kathi emva kwalokho ukukhuluma bese kuba neintervention yokuthi basizakale laba abantu basizwe cause ngempela uma singathula bese sithi sihlushwe yini kanjani umzimba kaKristu lo into engenza ukuthi ngikhulume ngoba uthinte kumzimba ngizwe ubuhlungu mina njengengalo uma ngibona ukuthi unyawo liyagula so that's why ngithi ake ngisukume ngikhuluma uvo lwami oluncane kodwa egcineni kwakho konke we need intervention because laba abantwana uma ungabheka ukuthi lo mntwana how old are you now athina I'm 19 years lempilo oyakha njengamanje ilempilo ofuna ukuyiphila yini in 40 years come uyobe usuna 59 phela lapha akuyibuke nje usuna 59 ucabanga ukuthi iyona impilo yokuthi wena uhlala kwaDlamini nje uhleli nabantu ongabazi eningabazi ngisho ibongo zabo understand kanjani uma ngibuka isetup yakhona it doesn't make any sense kodwa kunalokho kuba abazalwane uma ngabe bemthanda uNkulunkulu ukuthi sesenzele inkosi yethu ukuthi ingahlazeki uma amaKristu ehlaselo awazange aze invitele impi kodwa amaKristu enza ukukholwa okwakunga understand ake ngikhothe nje kaSila noPaul uSila noPaul uma bezoboshwa iqala lapha esibehamba benkonzweni bayokhonza njalo uma behamba badlulisa ngoma isangoma sithi abantwana bakaNkulunkulu ophezulu konke siyabancoma bathule baphinde futhi nangakusasa beze njani baqhubeke baphinde athi naba insizwa zasezulwini kuthi uPaul wayicunukela lento wayizwa ukuthi hayi man sanconywa umuntu esingaphili okufanayo naye yini lemchazayo yes base bebeka izandla base bethi moya ongcolile phuma la uma ephuma lithi iBhayibheli kwakhohlakela ukuthi lo muntu ngoba lesangoma nje siyisangoma breadwinner ekhaya sondla bomndeni waso ngalobu bungoma bavele bathukuthela vele ubani ongathiwa ngempela umuntu ushiya ibreadwinner yasuka ekhaya ngoba namhlanje kukhona abantwana abafundisiwe ekhaya bazanywa NSFAS bakhahlela uNSFAS khona ezinye ingane engaqualify kumthola zawukhahlela zawushiya zahamba zawuhlala ekhaya abafundi zashiya enye ithe ibiye eCanada yashiya i-scholarship zingaki ingane ngabe applyile zingake ngabe zingenile lapho yona yashiya ya ekhaya labafundi yofunda ngoNkulunkulu umbuzo wami uthi okay ke fine yes disciples there is a difference between a student nama disciples ama-disciples ayifunda okungapheli i-student vele sifunda okuphelayo labana abayini bama-disciples bazofunda vele until kuze kubhubhe umhlaba
belandela muphi uJesu muphi lo Jesu abafundisayo yazi iningi mina I'm still lost and ngiyalidinga usizo kakhulu Dlamini mina ngingaba nenhlanhla ngafonelwa khona lapha ekhaya labafundi Okay. Angifonela inceke kanti angazi ukuthi ngeke ngakhuluma ngayo ezingishilo ngathi ngiyenza music ministry yami music so ke uyasho ukuthi ngumlandeli wakho kaGumbi ngiyakulalela nje kakhulu futhi nje uyi role model kumina nje indlela omthanda ngayo uNkulunkulu okay ngeke ngakhuluma nawe yes sakhuluma before ngeke ngakubona kwiKwaRathu Media okay Ntokozo igama lakho Ntokozo uNtokozo yilo uNtokozo uzoyizwa le podcast uNtokozo yilo osuke eCape Town eseregistile wathola iRes it is difficult to find iRes ithini esiphuma euniversity sake sahlala emqashweni isibambisi kwi-waiting list wayithola iRes uNtokozo uNkulunkulu ehambela umusa kuyena wathola iNSFAS yathi izombhadarela yonke lento iapproviwe washiya phansi wathi uyofunda ngoNkulunkulu nje namanje I feel to understand ukuthi ngizolikhipha igama lakho ngoba uthe akamind uthe noma ngambiza abalaleli ngiyazi ukuthi senizongisho phela nithi uthathaphi ukuthi ukumbiza ushilo wathi noma ngambiza ngoba uzongitshela nje wathi nakhona umunye ade ngifonela nje ethi ubone i-video yakho then emva kwalokho wayesethi ke ukaGumbi nje ufuna ama viewers ngawe umtshela Ntokozo wena okhulume leyo nto leyo umtshela Ntokozo so bazalwane uyabona nje ukuthi wasethi ke cha kaGumbi ngithi angikusize mina angiphoqwanga ukushila ukuthi akaphoqwanga uziyele naye lapha nekhaya abafundi eyofunda ngoNkulunkulu into yami engiyikhulumile esithina manje ngisasho Dlamini Shabang ngathi mina ukube kulelo khaya benifunda ngokuthi iBhayibheli lithi isilo kuRevelation incwadi yokugcina ngci eyabonwa uJohane engenawo amehlo ekhishiwe wambulelwa le revelations uthi isilo ngasibona siphiwa amandla ukuba sibanqoba abangcwele ngisho njalo ke kuyena thike mina njengoba ningcwele lapho ningafune lutho kunihlanganisayo nezwe nifunda ziphi ifundo zokuthi sisibalekele kanjani isilo noma kanjani understand nifunda ini lapho bengingaba ngcono kube benifunda ngalento esingayazi sizokuthiwa oJohane bembule bekhishwa amehlo bekopotiwa amehlo asusu kodwa ethi ngabona lokho ethi ngabona sifuna ukuthi kuphuma abantu abanjalo thina lapho mina nga-understanda uma ngabe kuthiwa laba bantu bahlangene ngezinto ezinjalo ngacishe ngi-understand ukuthi no man kukhona izinto esingazazi engalotshwanga embhalweni abasilethele zona not lezi zinto zokuthi nishiyeni abazali benu and then nihambeni niyohlala endaweni yenu nibalekele izoni nibalekele ikole manihleli lapha nihleli ngabeSuthu ningabaTswana ngamaZulu ngamaXhosa wonke umAfrika uneculture yakhe awungitshele nje lapha mase understand kuhlalwa ini but siyafisa ukuthi njengoba imedia ingena asikayazi ukuthi ibheke kodwa uyabona ukuthi kukhulu there is more that is coming because ayizugcina nje iyakha ama file kuphela ibeka ayenzi inqulubani kodwa there is more that is going to be revealed ngalento eyenzakalayo kodwa ngiyayicela nami intervention ngiyacela ngiyabazwela abantwana kakhulu uye wabuzwa kwi-founder yayisiyasho ukuthi no man ikhona bayabafundisa abantwana how to read, how to write, how to speak English so ukushilo lokho that's an informal education. I'm still standing and criticizing this thing ingenza ukuthi ngikhale because ukubaluleka education ngakuthola ekhambeni kwendlela ukuthi education is very much important. Education ayakho intandane ayinayo intandane education noma ungashiya uma wakho noma ungashiya ubaba wakho u-educated angazi ufisa uhlonishwe izizwe zonke nje uba umuntu uba nezwi
ukethi umshumayeli yazi lento ingenza ngivulele nezinye izinto ukethi umshumayeli ngake ngabona ngihleli phansi komthunzi welanga uthi ngabona enye indoda izokwakha uthi mayifika izokwakha yafika nematerial yonke yafike yavulela indawo enkulu yafike yakha uthi kwakhona umuzi omncanyana laphana shuthi lo muzi ngiwakhe ngesimo sengqondo ukuthi kusho ukuthi ubo no ronda abancanyana nje abatshekile yezi indoda enemali yafike yathela imaterial kwakhiwa yabiya kwacaca yabona makuthiwa kwakho umuntu onemali ubonakala nje ngefence qala ukuthi no there is more that is coming yabo into ezala inhle uthi emva kwalokho ngabona umuzi omncane ungasekho ungasawuboni ukuthi ushonephi uthi ngayibuza ngathi lo muzi adulapha ushonephi uthi umshumayeli la ngabona khona ukuthi ongenalo utho la emhlabeni akasilutho sifuna ukwakha amaChristian angenalutho sithuliswe ngabantu abangakholwa bazalwane mina ngine page elisha la lento esikuyo manje ukuthi sibheke ephi sakha abantu abangafundile abazotshela sizoba ngo yes thina sibe ngo yes angeke ngimeshabanga uyithatha yebo ngiyabona ukudayisile lapho sheshe wavela waveza ukuthi hayi wakabona mhlawumbe ukuphefumula ngayo lento hayi do inkinga yikho ngoba vele sesikuyona yeah ubaba uSibiya ngoba sikhuluma ngaye kahle ubaba uSibiya ngiyayithanda le yanqeko ngiyayithanda phela le yanqeko ihlakaniphileke le yanqeko iphiwe nje ihlakaniphe nje kakhulu ngiyayithanda phela kakhulu abazongizwa ngikhuluma bangacabanga ukuthi angiyifuni sixabene mhlambe khona la sixabane khona cha akukho la sixabane khona futhi omunye angathi why uShabanga engazange akhulume naye cha ngangakufonela ngathi ukukhuluma naye something ngiquestiona ngabona ukuthi le nkulumo ngeke iye kude ngcono ngivele ngisheshe ngiyikhathe nje iphele but nje ngiyayithanda inciko sahlangana ke nayo ilento wena Dlamini yazi yipi ilento yokuthi umuntu athi ngiza kwi podcast ngine message hayi nawe uyamamkela futhi usekuthe ukubrief ngempela futhi afika deliver that message akubriefe yona yes ngayizwa le message ukuthi ine controversy but mani nali iqiniso because ukhuluma ngesystem ukuthi system of this world abantu mabaphume kuyona ngangicabanga mina ukuthi imessage azobe ehambe ishumayela yabona njengabavangeli mabehamba beshumayela bebizwa yabona ushumayela lelo vangeli ngangazi ukuthi kohamba khambe ngelinye ilanga kuthiwe suka lapho la kini wozohlala la yabona abantu bazolokhu bebabizele endaweni eyodwa ngangazi ukuthi kohamba kufike lapho iyona challenge ke sibhekana nayo ke njengoba nje sina lama podcast ukuthi abanye bethu beza kanti baneyinjongo bayazi babheke kuthile and thina siyawakhipha nama contact ukuthi hayi mawufuna ukumthinta kaGumbi awasho futhi kaGumbi ama contact yabona and bese bethi abantu ayike ngoba uvezwe uShabangu kusho ukuthi singamthemba ayilikhulume nje iqiniso ngiyayithanda lo ishop before ukhuluma iqiniso ukuthi thina sibagcini kithi abantu siyaba release ukuthi whoever want ukuxhumana naye akamthola yebo then ke bengifuna ukuthini iyangibalekela but ikulungile then inceko nje iphiwe but nje kushoda ukuthi silungisane lapha nalapha angeke ngize ngisho ukuthi wrong but nabo engingakutholi kahle yiloko kuyohlala lapha yabona leyo kuyohlala lapha yokuthi umfazi womuntu ashiya indoda yakhe eshadile ayohlala lapha umama ashiye izingane athi zosala ziyibona ngidele konke kuyenzeka impela nje bakhona futhi obaba abashiye imindeni yabo makhosikazi nezingane bathi bayohlala lapha bathi sidela konke ufika athi unkosikazi wami nali ivangeli sengilitholile uyalifuna yini athi unkosikazi hayi mina ngizwa lento bese mina ngoba ngiyindoda hayi ke mina yakushiya ngidela konke bese ngiyohlala lapha nayi iphathe engayazi kubantu abathi uma ngabe bekhuluma thina sasimbone kwena babushabango and futhi sasikutrust ukuthi uma evezwe uwe kusho ukuthi ngempela cha uliqiniso yebo impela ngamveza ngoba ngangikubona kukhulumayo ukuthi let's debate it
asikhulume ngakho. But la sekukhona manje uma ngabe wamisleadeka ngenxa yami, uma ngabe usho kanjalo, ngithi mina ngicela futhi ungilaleleke namanje. Phuma lapho. Ngicela nje uthathe izikhwama zakho namabhega akho ubuyele ekhaya. Ngiyaphinda futhi asixabananga nobabusibiya, but angifuni cause lento le isaqala izoqhubeka. Angifuni ukuthi in a long run uthi ubabushabangu ayinayo uthula kakhulu wayithuleleni. Ngiyayikhuluma ke manje, ngiyazi manje ngeke izizwakale, but uma kuyisikhathi izogcina izwakala. Why ngithi phuma? Because ivangeli silibizeliwe ngiyaphinda namanje elika Jesu Kristu. Ngiyazi nalapha kushunyayela uJesu Kristu. But uJesu akathi shiya ingane, shiya umndeni wakho ushade. uJesu akayifuni even nana ne divorce. Thina into engiyibuka lapha ihamba ibe ne divorce phakathi. Ngiyazi vela abafundi baka Jesu Kristu siyafunda ngabo ukuthi badela konke. Balandela uJesu Kristu. Yebo siyakufunda lokho. Hayi ngalendlela okukhulunywa ngayo. Lalela ukudela konke asideli ngoba sesisamwe. Awulindi ukuthi ngiyolinda ngize ngifike somewhere ekhaya zeni bese ngidela konke. Ubudela utshwala bukhona. Kuwa ama holidays ka Christmas engabe imapi iphuzwa ubudela utshwala. Bukhona phambi kwakho. Uyidela uma ngabe kunezinto ezirong ku TV ubona ukuthi hey le program but there is too much kule program. Uyidela iTV lokho ikhona awubale asisibalekela izimpi. Lokho kubaleka ubugwala mina nje uma ngabe ngavele ngikho ngishoda ngegama engalibekela engcono. But ubhekana nayo into njengoba injalo sibizelwe kuwo lo mhlaba ukuthi asithukwe khona la, asishaywe khona la. Uma ngabe sabulawa asibulawe siphakathi kwabo silokhu sithi uJesu Kristu inkosi. Basibulala and futhi uma ngabe besibulala sithi uJesu Kristu inkosi bangacabanga ukuthi bayanqoba. Yithini esinqobayo? Yabona leli vangeli damo uligijimisa ulishushisa damo liqina. Damo babulala abazalwane damo liqina. So yithini esinqobayo at the end of the day? Akudingi ukuthi size sibaleke sahambe sohlala somewhere. Ngiyabacela nje ngomusa wenkosi uJesu Kristu abantwana bakaNkulunkulu ke bayihlalele phansi uwedwa ukuzindle ngayo before ngithuke, before uthi vele ushabangu wagwinywa yizwe ngangayikhipha enye video ngizama ukuaddressa le ndaba khona lapho kukodwa Tomita kwathi hayi phela wena ugwinywe yizwe yilama podcast enu. Before usho kanjalo ngicela nje ukuhlale phansi ukubhekizwi ukubheke ipattern ukuthi ikhona yini eBhayibhelini la khona uPaul efika eEphesas noma eGalatia ethi separate yourself. Uma ngabe uyayithola then ke kulungile, but uma ngabe uthola uPaul lokho eqhubekile hambisa ivangeli, ngizothi mina awubizelwanga ukuhlala ekhaya, ubizelwe wena njengoba uthi nawe ngilandela uJesu Kristu, ubizelwe ukuthi hamba uhambisa ivangeli kubantu abangazani noNkulunkulu. Baningi bagcwele umhlaba wonke. Mina ngiyam understand umuntu othi njengoba ukhuluma ngalomntwana ebekade sethathiwe res university seyitholile, ngiyam understand umuntu othi inkinga ubizo fanele ngihambe ngishumayela. Ebe futhi ehambe eshumayela angahlali nje ebehambe eshumayela. Ngiyam understand onjalo, but othi kufanele ngiyohlala sibe ngabangcwele sodwa. Ayi I'm lost. Uthi into enye into magumbi laphana leyo ukuthi labantu boma kuhamba gcina kumithiswana ke yobe sithi one land izo backfire back to iChristianity nayo yonke yona leyo nto leyo. Yasibabusha ngikhonto oyithintayo la ezinye izinto esibhekana nazo lapha kwa podcasting. Yes. Athatha umuntu mhlawumbe uyafika ukhuluma into kanjalo, mina bakhona abanye ukuthi ba-advise hayi lo muntu ku-advise ngento engekho athi hayi wena khululeka wena uyimedia yebo ungawari wena njengomsakazo uyabona, but at the end of the day le backfire wena nawo umzalwane futhi nawo ufuna uba necala ekuthenini ukuthi kunabantu abangena ehlazweni and nawe wa contributor ekuweleni kwalabo bantu laba kulelo hlazo. Yebo. Mina ke into engisize ngayo angisamhost umuntu o controversial eyedwa.
Okay. hayi angizami host nje yedwa Alright. mangathi ngiyabona ukuthi ngathi na njengoba wabona ngibiza ukhosi Okay. akusami host yedwa umuntu Yes. mangakubona nje ukuthi ngathi khona ufana naye uSibi uSibi amathiwa ngiyambiza hayi mbize yedwa Oh yes. ngiyombiza na someone ukuze sizoyi-challenge sonke lento yakhe yes ngoba manje ngibalekela ukuthi umuntu angabi nento ukuthi hayi engathi nanti ivangeli Yeah. Qinisile. ngoba engabanga khona umuntu ozoyi-challenge lento yes so ngisuke ngikwenza intentional ukuthi ngimbize nomuntu azoyi-challenge lento ukuze umuntu azidecide yena ekhaya kungabe ukuthi nje kube yinto nje ekuvele kwaba u-freeway Yeah. umuntu ayithathele Yebo. I-advise enhlelo oyishoyo. Ngizoyisebenzisa nami kusukela namhlanje. Ngizoyisebenzisa. Yebo. izokusiza izokukhulula kakhulu ivele ibe ingxoxo yes ivele i-challenge yes kakhulu njengoba esho nje Magumbi ngoba nomunye umfowethu lapha wakhoza Sibongo ngizomenshina vele ngoba sesijwayelene kakhulu wakaveza into ukuthi bona isifundo sabo ukuthi umuntu futhi lento iba clean ngoba yabona ukuthi abantu bakholela kuJesu Yes. into yabo clean kakhulu kodwa manje bese kuba nalezi zinto ezibonable disingo so kulokakhoza kwathi yena bona abakholelwa ekuthenini ukuthi uma sikhonza kwamele sithandaze sonke kumele kuthandaze one person Oh. yeah kumele kuthandaze umuntu oyedwa kumele wonke umuntu athanda kumele kuthandaze one person futhi ngoba phela vele sikhuluma ngiyadlula nje kuyona yes umuntu esifazana kaShumayeli abayidlala insimbi ayikho umuntu uthi wokhulasi leader no yes azikho zonke lezi zinto lezo ke ayikho lento ukuthi umuntu unesiphiwo sokuthi ayikho lento ekuthiwa healing yes kuningi nje so ngizama ukuveza ezinye zezinto zazo so yabona ukuthi makuvela into othola ukuthi mhlawumbe ngathi asi understand kahle nama ngiyazi ngiyaqala ukizwa ngiyakubiza umuntu ke esizomunye ukuze kungabi kube ukuthi lento le nginikeza free marketing ayi-challenge live Yebo. bekhona abantu beyibuka umuntu maye decided angakhali ngami kusasa Yes. akhala ukuthi yena wazithathela kodwa mina ngayiletha inselela yokuthi lento iquestioneke nayo umuntu ebhekile mhlawumbe ubungozi ke bayo yona lento nje abantwana ngiyangayishare na ku Facebook ngathi mina lento ngisola sengathi izo introduce ipoverty in a long run Yep. kwayona yona lento lo ngoba esikhathini esiphila kusona manje kunzima kabi ukuthola umsebenzi ngisho ufundile Yeah. imagine ke usungafundanga it's even worse imagine umntwana omncane umntwana uthatha kana mhlawumbe grade 12 awusebenza kudala manje awusebenzi nje uyinto ukuthi nje introduce somewhere hayi ukuthi usungabe ukuthi nje usungasebenza wona ukuthi uphile kodwa manje entweni ezifana kanjena niyibona kanjani kodwa in a next not even 10 years 5 years nje sibona abantu abangena pension konje nama idea wasebenza I wonder, I ask myself ukuthi uma ngabe angithi abaye esibhedlela ngiyalazi kulelo vangeli ngeke ngibe against lona kodwa ukhule ngalo nozuthi ngikhule ngalo yes kumele ucacise phela ngikhule ngalo bazalwane babukeli ngikhule ngalo ivangeli okukholela uNkulunkulu kakhulu kodwa ke ngiyabuka ukuthi benza kanjani ke bona thina ke ukuthi sasi ngenxa yokufunda sasino no clever ngaze smart guy ebandleni inkosi sibusise ngaye uMr Zungu so ahamba emhlabeni so umuntu nje uNkulunkulu amphile ukuhlakanipha nje amphile nje ugoqa nje no doctor ukwenza njani nje uyabona nje umuntu ohlala phansi nje akhuluma ibeke nje indaba yakhe ukuthi ngisindisiwe nami ngi South African
nginelungelo lokuba la kodwa nakho engikholelwa kukho bevele bemuzwe bevele bethi masentetile base besizwe nje ibhedlela zasezizwa thina ukuthi okay uma nje kuleli vangeli sebalazi ivangeli lethu so ke nabo ngiyibuza ukuthi ingabe benza kanjani. I think ngoba sisho ukuthi na ubaba uSpear he's a smart guy. Asifuna ukuqamba manga lapho, a very sophisticated man. So ngicabanga ukuthi uyakwazi ukuthi khona kwenzayo. I think bonke banama ID phakathi ngokubheka kwami. Fanele babe nawo because ama South Africans futhi bakhulile most yabo. Most yabo futhi bakhulile. Laba abantwana laba abazalwayo. Esingazi ukuthi kwenzakalani ngabo. Kodwa nje ngiyabuka ukuthi kwenzeke ke empilweni omunye umuntu adelay ukushada. Omunye futhi ashonelwe bese yashada endleleni. Uyabona ukuthi kwesinye isikhathi insizwa kwesinye isikhathi ishade ino 30. Ihlale nonkosikazi wayo ashone maybe ina 50. Sekufana athathe omunye. Lo muntu usanamandla okusebenza ku government asave. Athi asave ku government maybe 15 years. I-pension akayithathanga. Lapha ke itheneni ukuthi isiphi lesizukulwane sesakhayo. Lesizukulwane sokuthi angithi esikhathi eseshada okwesibili ushonela unkosikazi. Usethatha umunye unkosikazi. Then uma ngabe uqhubeka kuleli khala abafundi engenalutho. Ngiyakubona ungaloboli. Uzomthatha unkosikazi mahala kodwa uzodlani. Yebo. Nabantwana uNkulunkulu azonibusisa ngabo la ngoba no 15 years manje ufanele usebenza ngithi government ukubade usebenza. Ngoba usebenza unalutho ke. Awuna ipension. Lo mntwana omncane azonibusisa ngawo uNkulunkulu emshadweni uzophila ngani ngoba egcineni kwakho konke ngiyazi ukuthi abantu besithama begano beno 50 bathatha izingane uthatha umuntu ona 30. And then efika thola umntwana lo muntu mayithola umntwana and then when usuthi uzohlala nomntwana wakho maybe uzomshiya emhlabeni noma uzoyeka emsebenzini ena 15 uma ungasebenzi ke uzofunda ngani lo mntwana okay phinde futhi impendulo ithi angithi vela baye ekoleni so why ngiba worried angithi abaye ekoleni kahle kahle nje sinebhodi lipheka amaphara ekholweni. Hey, that's painful. Mina ngibone abantwana abane-anger abazophuma bathuka uNkulunkulu. Bethi nani government nathula nasibuka sihlukunyezwe. Akekho owasivikela ngoba badingakala abantwana abangakayikhetheli. Uyabona ngiyengakhotha izwi sinoshabanga ngathi mina lithi iBhayibheli likhulisa umntwana ngendlela ofuna ukuthi abe yiyona kusasa. Yebo. Angithi. Uma simkhulisa umntwana umkhulisa ngevangeli ngoba mina ngazi ivangeli. Ngizokhulisa umntana wami ngevangeli. Tshela ukuthi kuyathandazwa ekuseni, kuyathandazwa emini, kuyathandazwa ntambama, uzila ukudla lingakapheli iviki kunosuku ukuzilwa ngalo la ekhaya. Liyafunda iBhayibheli noma incwadi zesikole zikhona ukuthi liyafunda iBhayibheli. Uyabona umkhulisa ngaleyo ndlela. Kodwa akusho esikhathi umkhulisa kanje akusho ukuthi uzoyithatha ngempela uzokholwa. Akusho lokho. Kusho ukuthi mina ngikhiphe konke ulwazi enginalo ngamkhulisa umntwana ngendlela engifisa ukuthi abe eyakhe kusasa ikhethele yona. Akusho ukuthi uzoyikhetha. Kuzofika la akhula khona na ayikhethele ke manje. Esikhathi eyikhethela into yami ngenxa isizothi noma ngabe I'm disappointed umntana nami ngiyambona ukuthi uyambalekela uNkulunkulu. Kodwa khona lento ezongiduduza ethi kodwa uyazi ukuthi kukhulwe ngane ekhaya. Ngiyazi mazimshaya uyothi mayihlehla acabange lapha ekhaya. Definitely ingane zabazanzeza kanjalo. Zithi seyishayeka. Zive icabanga ukuthi ekhaya kuyathandazwa. Yebo. Avela buyele back ayokholwa. Akwenzeki sometimes uthola ukuthi zize zife ngempela zingazange zize ekholweni ziyeze ekholweni. So ke ngamanye amazwi ke ngibuka lapho ukuthi esikhathi beba angazi ukuthi esikhathi emkhulisa engamnikezi ilungelo lempilo amfundise nje umhlaba uthi njani. Uyabona lapha nezingane zifakwe eboxini. Emhlabeni okhona umhlaba abantwana bazi ukuthi iqiniso likhona ngale mangavula le box ukhona engakubona. Kune light lapha. Kodwa lokhu kuvaliwe. Uma uthi uyabafundisa
that informal education kumsebenzi wenu Shabangu Dlamini ukufundisa abantwana and bebe rejecting esikoleni baqala la ekhaya irespect ayifunde nje ukuthi mawukhuluma nomuntu omdala wenza kanje ngithi mina sen emphasize esikoleni kodwa ukufundile ekhaya uthi into yami okay fine esikhathi umfihlela ke umfundisa okay bhala funda uyazi umntwana yokuzondela ngisho into encane wemzali nawe oyisupportayo lento uyokuzondela nokuthi mina ngaze ngibe nalo ilungelo lokwenziwela i-graduation ye-grade R uyayifuna ngenkani yebo ye-grade R useless that's a useless gown nje abayigqokayo kodwa uyayifuna abona ukuthi yayimpromote ukuthi iqhubeka ke nesifundo ibona ifundo uthi njani kukhona elizayo ke elizobe selikuvulela iminyango kwelilandela lokugcina ncinje empilweni obugqoka libe likuvulela iminyango angathestiswa leyo nto leyo kuthiwe nje wena ngoba nakho kufanele akwazi ukufunda ke ukuthi uJesu Luka 2 verse 12 ngokuba lokuyisiboniso kini ufumana umntwana embesiwe afunde lokho nje umntwana nina nithi akafunde leyo religion ngabe religious subject I don't understand it right ukuthi kwenzakalani so ke konke lokho nje abafundisa khona abantwana ayikho certificate yakhona and umntwana uyazi ukuthi Michael uzokuzonda kuzondela nalokho nje ukuthi aze ngithole ngisho certificate aze ngiye ngisho ifewe le grade 7 aze ngiye ngisho grade 12 uyabona nje bese thi government benikuphi bona abazalwa nomhlaba wonke ke mama sengiyakuzwa ke mama kaGumbi uthi uyakholwa wena ubukuvela emakuposta uyayazi le ndaba wenzani uyabona ukuthi iningi sazobuza abantwana injalo yona nenzani nasengizwile ukuthi abantwana bavalelwe nasenenzani ngithi ngiyalapho vele ukuthi mhlamba ayikho into emele siyenze as abazalwane kayibuza kanje lento uma ukuthi sithi lento wrong ayikho into emele siyenze as abazalwane ukudila naso lesi simo uma sithi lento wrong yazi enye yeindlela yokudila naso lesi simo ukukhuluma njengoba sikhuluma yeah unfortunately abanye ngiyabasizwe ngendlela esiyikhuluma ngakhona bawusizwa ngenye indlela but iyona lo enye yeindlela zokudila nayo enye indlela ukuya kuye straight but ngiyazi bakhona abafundisi asebeke baya kuye ukube bebengavela bebengaxoxela then kungene but ngoba ukhuluma ngathi thina abazalwane nokukhuleka ke yeah ave kubalekile asiqhubeke nje silokho sibakhulekela right. But ikhona elinye side ngoba ubuza futhi ukuthi after 5 years mhlambe 10 asithi nje after iminyaka ethile ezayo kobe kwenzakalani ake ngivele ngeside eli very positive elithi ngempela benza ngempela into abayithunyiwe uNkulunkulu ngumoya ongcwele ngoba bathathela lapha kwizenzo ku chapter 2 yonke nje that package from kwizenzo chapter 2 no 3 kanjalo uma ngabe kunjalo ukuthi badela konke base omunye weza nokwakhe kwahlanganiswa abaphila ndawonye ngempela futhi kwenzeka kanjalo lapha kwizenzo but uma uyilandelisisa kahle uyihlala phansi uyibheka uNkulunkulu ayivumela wathi mayenzeke because bekufanele bafundiswe laba bantu ngoNkulunkulu ukhumbule bona futhi neNew Testament bebengenayo ke bona thina sesifunda ngeNew Testament ngabo bona bebengenayo so laphana bebefakwa uNkulunkulu bebegqishwa umoya ongcwele kuthe uma sebona uNkulunkulu ukuthi yabona ke manje sebe right kumele ngabe bayaphuma kodwa basabambene babodwa kanje wasethi uNkulunkulu angivumeli persecution uma ngabe nabo ngempela umoya ongcwele othi mabenze leyanto emva kwesikhathi esingakanani kuyovuka ipersecution why izobavukela ipersecution ingoba inhloso kaNkulunkulu ithi ivangela lahambe ligcwala umhlaba wonke nalaba kwavuka ipersecution abanye babo babulawa because uNkulunkulu wayethi senihleli indawonye kanti kumele ngabe ivangeli lasabalala so phumani sabalalane nihambise ivangeli kumhlaba wonke ngivela manje ngeengele very positive nje ukuthi uma ngabe ngempela bathunyiwe then ipersecution izawuvela kubona ekugcineni ngeke bahlale kanje le abangafuni ukuyenza manje
ekugcineni bazogcina beyenzile besabalala beshumayela ivangeli sokungcono abavele bayenze manje vele kushunyayelwe manje singahlala endaweni eyodwa sonke Yes. sisindisiwe sonke Awu, asisabalaleli asisabalali. yebo Yeah. Iqiniso ukuthi angeke sayiqeda yonke lento ngelanga eliyi-1 kodwa mhlambe nje bazalwane nani lapha emakhaya mhlambe let us pray about this. Mina ke ngiyaye ngithi mangibona izinto ezifana nalezi ngiyaye ngihluphe ngokuthi ngabe yini ezayo. Yini enye futhi. yebo Bazongifakazela bazalwane kuningi okwenzakalile mina bengabazi bazalwane kuningi okwenzakalile before the rise of laba bakhona abanye abavela actually nje we have survived a lot of things kakhulu we have survived a lot of things I think back in the years kwavela omunye umuntu le case nokwayibiza ngoJesu kwazi kwaduma kwathi uJesu waseshona yes kwathi hey exactly so ukubuka izinto sesisurvive ziningi kakhulu looking at this thing ask yourself what is next yeah you see so hence as a body of Christ ngampela we need to pray about such things because abanye bethu kulula ukuhamba noma ngabe yini evukayo yebo nizokhumbula nani bazalwane kwavela naba prophet lapha eMzansi and akekho umuntu ongeke usamtshela ngalutho umuntu okwa subscribe entweni ethile noma ethi ukuthi ibheda kanjani akezwa lutho ngakubulala nokubulala so ngampela siyawudinga umusa omkhulu kaNkuluNkulu ukuthi sikwazi ukuthi makufika izinto ezikanje uNkulunkulu ngampela senzele umusa lokho kwangempela ngoba baningi abantu egcine belahleka bese kuthiwa ayona ke leli ivangeli iyo ke lento le ayi ngathi kwakungcono lokungakholwa kunalento eyenzakala manje on a serious note ngiyazi khona ukuthi ayikho into esingayenza ukulwela ivangeli lo lingamandla lo noqobolwana kodwa nathi uqobo lwethu siyadinga ukuthi kube khona into esiyenzayo ukuze singahlazeki ngevangeli lethu uqobo mhlamba ngazi magumbi sesiya ngasegcineni if you have something to say sesizoya ngokuyivala ngasegcineni kuyona le ndaba cha asizanga ukuzogxeka kodwa sikhathazekile kakhulu yes even nje mina ngathiwa iyashinga ngithi angaze ekhaya basangifuni mina ngiyihlalela ngedwa bakithi ngezizohlala Ethi awu ngicela ungithathe kagumbi ngoba bazalwane asinalo ivangeli insindiso injongo nje kaNkuluNkulu kuba afike emuntwini mayisefikile bese uhamba uxoxa indaba zokufika kwakhe yebo uma umfazi waseSamaria eza uJesu ekhuluma emtshela indaba zakhe akazange azahlale phansi wavela wathi wozane ngitshele ungitshele yonke into akukho angifihlele khona so injongo nje evangeli lokho ukuthi masulitholi lidistribute uma wena uzokwakha into yakho uthi asayihlanganisi thina nezwe bazalwana singabi nalo uvalo lezwe thina sakhulekelo unomkhuleko omkhulu uJesu awukhuleka oh my god wathi basezweni bona kodwa kusiyami ngicela ubagcine kulo thina samba ngesizotha samba ngokunyathela ngesibindi ngoba sikhulekelwe so uyabona mawunento ephathekayo ukuthi mina ngakhulekela so vele noma yini yenzakala kusho ukuthi yenze ayinawo amandla ngoba umkhuleko uswavela aba ifoundation yakho konke so sishayelana uvalo ukuthi izwe lizosidla ngeke lisidle ngangisakhulekelwa thina konke okuyokwakhiwa yizwe against thina kuyobe sekuphuphile ngoba kwaphushiswa ngomkhuleko kaJesu so yilokho nje bazalwane egameni lika Jesu ukuthi this is Kagumbi the worshipper bazalwane ningithole nami uYouTube lapha yana egameni lika Jesu nomusic wami khona lapho nayo nokuthi ngumntwana kaNkuluNkulu ke bazalwane osindisiwe agcini nje ngicula kuphela kodwa nje ukethe umunye umuntu uhlala
ekuhlabeleleni kwakho abantu bokulapha ama comment bayibuze bayenza into hlala ekuhlabeleleni kwakho ngoba yabona bosungena khona bese ngithi ke asilimithwa kwaJesu sikhuluma ngaye nje sizothi wozani nibone ungitshele konke nami into angitshele yona nami ngiyafisa ukudlulisela kwabanye asingahambi siyohlala uyabona uPaul wayebona ubumnandi bevangeli yakhumbula masebethi asakhe asale sesakha amaqhukuvane lapha yeyithini into yabo amadokodo basakhena amadokodo ngoba bayibona lento ukuthi sesizohlukana njalo emva kwalemvuselelo so yini singasasi sakha amadokodo uyabona kuhlalwe imnandi njalo ke into ibe senhlanganyelweni siphinde sihlukane ngoba lento ithe hambani izizwe zonke nakhe nabafundi awu amen bazalwane awuculi gospel nje ngoba kuyitalent ucula ngoba kuyiministry angiculi ngoba kuyitalent ngicula ngoba kuyiministry angiculi ngoba ifuna fanele ngilethele ukudla etafuleni ngicula ngoba fanele ngiveze uNkulunkulu ukuthi yabona khona lento eyafika ST usakhuluma nje kanjalo ngafika eduty kunyaka wami wokuqala mangifika ngoba athi ngeke ngakhotha ngathi mina kuye kube difficult ukuthola irest so ngabe sengihlala ngaphandleke mangihlala ngaphandle sekuthiwa ke kumukela ama first year student kuye kube nenkonzo SCO esikoleni euniversity so bese siyeza ke basibizi ngahlabele ngikhumbula kahle ukuthi ngahlabele lapha baqala ungibona ama student sakuyi big lecture lapha khona iclass asibiza i big lecture so ngahlabelela lapho kwasukuma yonke indlu ngangithi lo mhlengo ungubani kwasuma akekho umuntu wangikhohlwa ngavile from day 1 baqala ba notice yabona ke kumina ngathi mase ngisendlini ngase ngithi ke mina uNkulunkulu ukuhlabelela kwami ngubona ithi bekuhlukile ngingasaqala hayi ukuthi iqale ebandleni ekhaya sengisholo nje ukuthi ngiye ngikhothe lapha kwavela uNkulunkulu wangishintshela imessage ngavele ngathi mina ngiyezwa kuthiwa uLucifer waye worship kuthiwa ephinjeni lakhe kuthiwa namaphimbo awu7 wayithi mayihlabelela ukuthi uNkulunkulu wayevela asukuma uNkulunkulu wayengasukumi noma ubani ngathi inkosi walihambisa phi wayihambisa phi lo voice sikhulekela ama worshipers kulezi insuku wonke nje umhlaba ukuthi uma siyiqala manje lemvuselelo la emhlabeni siyoyenza nangaleni ezulwini ngoba ngale siyakhona kuya worship so that's why ngaze ngayitshela ngathi mina I dedicate myself to worship you yeah ne babushabanga maybe your last words mfundisi wami sesivala ngisegcineni ngeke sayiqeda zonke lezi zinto ngosuku olulodwa hayi ngempela futhi ngeke siyiqede ngosuku olulodwa eqinisweni ukuthi vele la emhlabeni khona isystem esebenzayo leyo yona isystem futhi ayiqala manje edala lokho ikhona lokho iphekwa le system bayazibona lapha abahlose khona ukuthi bafuna ukuya kuphi thina njengamakholwa asingakusabeni ukufa asingabe ngamakholwa kusaba ukufa yabo mangabe kuukuthi ulandela uJesu Kristu usaba ukufa then kusho ukuthi awukaka understand ukukholwa kuyini thina sibhekana nezimpinqo injengoba injalo asiyibalekile asihambi sohlala somewhere ngoba izwe liyisystem ethile sithi sikulo lelizwe simthembe simkhonzayo ukuthi njengoba sikulo lilokhu linje lilibi linje yena kodwa ushile ezweni lakhe wathi soza sishiye futhi soza zasilahle ngalawo mazwi futhi ngifuna ukukhuthaza umuntu ongakamamkela uJesu nhlobo uyayizwa le ndaba because ikitazile wathi ake ngibalalele labazalwane ngizothi uma ngaba kwakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi usasenethubu mangabe usaphila khona izwe lokhu lilibi linje yeba kusathembisa abazalwane nabafundisi siyasho zigebengu whatever but ukhona ongesilo sona isigebengu igama lakhe uJesu Kristu thatha yena umconfesse ngomlomo uthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi uzisave kulako luzayo ngoba lolulaka lwesystem eselibalekelayo luncane than ulaka oluzayo kwabangamamkelanga uJesu Kristu inkosi inibusise ngiyabonga amen bazalwane ngizazela ithuba ngibonge kakhulu kunina nonke lapha emakhaya thank you so much for sharing your time with us siyabonga kakhulu bafowethu besikhuluma ngazo lezi indaba zombuso sivulana amehlo nje sibonisana lapha nalaphana ukuze bafowethu imagine na umuntu eseya eweni
odibe ikhona indlela cabanga nje umuntu othothi mhlambe uwela umgwaqo nansi imoto iyezwe wena uyibone eqaleni engayiboni uzongamiyeka lo muntu eshayiswa imoto uyoba necala impela umiyeka uyobulawa nembeza so sithi masenze izinto ezikanjalo nje nalana bafowethu egameni lika Jesu ngibonge futhi nakuma guest wami lapha somkhanda sibonge kakhulu ukuthi ugcine ufikile lapha egameni lika Jesu kanjalo nababushabango ezekwata to media lezi sibonge kakhulu mhlawumbe babushabango ugcizelela nje futhi nakhona ukuthi bakuthola kanjani mhlawumbe nabantu ofuna ukungwhatsappa angangithola ngicela lapha angangifonela abazalwane angitholakala efonini kodwa ku WhatsApp ngiyatholakala ngiyaphendula sometimes ngathatha isikhathi mangithi ku WhatsApp angisho WhatsApp call cha i WhatsApp impela yona ngisende nje u073 392 4271 kanti mawuya ku YouTube uthi kwata to media uzongithola ngimningi kakhulu ukuze ukhathala yebo siyabonga kakhulu Magumbi bakuthola kanjani mama kaGumbi yatholakala abazalwane njengoba eshilo ukuthi une ministry of music so yatholakala kaGumbi nje KAGUMBI go Spotify go YouTube ukhona music lapho and then bese kuzoba iworship with kaGumbi okuyipage nje la engezithululela khona nami inhliziyo kaNkuluNkulu ngiyatholakala uWhatsApp abazalwane baqalile nje bayangithinta ngempela njengoba sikhuluma nje bazalwane basibona ama podcast impela ngiyatholakala ku 071 028 9051 so uyashesha Magumbi uyashesha ngayiphinda ngithi 071 028 9051 uyangiWhatsApp lapho siyaxoxa uma ngabe ufuna ukwenza i-call uyangitshela nje ucele bese ngiyasho ukuthi nginesikhathi bese siyakhuluma yebo bazalwane sibonga kakhulu asibona lapha eThekwini ngomhla ka2 May sibe silapha na umkhumbane community hall ilapha ngako Chesterville ko Rich actually ko Richview sibila sikhona ngomhla ka2 May siyaqala ekseni ngo10 so siyophuma ntambama ngicela ukuthi short sifike ngoba isikhathi sethu salapha na si very limited yolo likamasipala leliana sibe sikulona isikhathi sibasinike isikhathi esilimited ngicela ukuthi sisheshe sifike siyaqala ekseni ngo10 siyobe inkonzo esithi inkonzo kaMoya Ngcwele please do join us ngalo lasuku sibe sinayo Bishop Pierre Celiza Bishop Espindlovu kanjalo no Prophet K Mthethwa you do not want to miss these gatherings 0788 417 uNkulunkulu makanibusise nonke lapha emakhaya size sibonane nange episode yethu elandelayo God bless you iSG Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kaMoya ngomhla ka2 May 2026 indawo eThekwini umkhumbane community hall ngo10 ekseni kanti isikhulumi lezi Bishop Espindlovu Bishop Pierre Celiza Prophet K Mthethwa for more info 0788 noma 071-772-0166 ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo outpouring of the Holy Spirit lena inkonzo kaMoya